42. Incwadi yezenzo chapter 2 verse number 42. Incwadi yezenzo chapter 2 verse number 42. 42 uthi baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Enye into kumele sixoxe nabazalwane mhlamba abathanda umsindo ukuthi asinaso isifundiso sebandla. Asikaze sibakhona eBhayibhelini ukuthiwa isifundiso sebandla. Ukuthiwa asifundiseni abantu isifundiso sebandla, kodwa sinesifundiso sabapostoli okuyibridge ngoba sisuka kuJesu bese abapostoli basindlulisela ebandleni. Asifundisi isifundiso sebandla, kodwa sifundisa isifundiso sabapostoli esithatha kuKristu. So lithi iBhayibheli ke lapha eJerusalem emveni kwalezi inxushunxushu ezazi khona ngosuku lwePentecost, emveni kwa yonke lemsindo yayikhona ukuthi uma bebona abazalwane lapha bekhuluma ngelimi ezahlukahlukene, lithi iBhayibheli bathi bedakiwe, wathi uPeter sidakwanga kuse9 o'clock ekseni manje. But this is the fulfillment ka Joel chapter 2 verse number 28 ukuthi izinsukwini zokugcina. That's why izinsuku zokugcina kusizona lezi esiphila kuzona zaqala ngalolu suku kwehla umoya engcwele. neNew Testament iqala lapho ngosuku lwePentecost. iNew Testament iqala ekufikeni kukaJesu. iNew Testament iqala ekwehleni kukamoya engcwele ku chapter 2 lapha eJerusalem. Ila uqala khona iNew Testament, ila uqala khona izinsuku zokugcina. Because uJoel chapter 2 uthi ey'nsukwini zokugcina ngiyothulula umoya wami phezu kwenyama yonke. Kwaba njalo. Now ke uma sebesindisiwe abazalwane kwaba khona ithuba leli sikhuluma ngalo namhlanje lokufundiswa. Now lithi iBhayibheli lapha eJerusalem ke abazalwane besebekholwa insuku zonke kuhlanganwa. Njalo kwakuneyinkonzo, kwakungayiwe kuyoculwa, kwakungayelwa ukuyodanswa, kwakungayelwa ukuyofundisa isifundiso sesonto. That's why ngimelene nalento isifundiso sebandla, ngoba kunamanye amasonto ayokufundisa isifundiso sebandla labo ukuthi thina lebandle njengalamasonto ethu anezifundiso zakhona. Hamba eFaith Mission banesifundiso sabo, hamba eChurch of Christ, hamba kuphi hamba eFaith Mission, hamba Assemblies of God, hamba banesifundiso basibiza ngesifundiso sebandla, befundisa imikhuba yasemasontweni abo. So that's why singenaso isifundiso sebandla, kodwa sinesifundiso sabapostoli eyizwi likaNkulunkulu, ngoba izwi likaNkulunkulu iconstitution. So ke asimi ngezifundiso zomuntu othile ekumele asichazele ukuthi la ekhaya sinayo into yala ekhaya, kodwa into yasekhaya yizwi likaNkulunkulu econstitution. Now uma sebesindisiwe ke abazalwane, lithi iBhayibheli kwasindiswa more than 3000 ngalolu suku esukuma uPetru efakaza. Lithi iBhayibheli ke abapostoli bayinikeza ithuba lokubafundisa. As a result niyakhumbula thi ku chapter 3 noma chapter 4 ukuthi Paul lithi iBhayibheli ngora lo start uPaul banyukela uPeter, banyuka uPeter noJohn banyuka bayothandaza emthandazweni, ngoba abapostoli bayibophezela ukuyinikeza isikhathi esanele ukutshala imbewu ukuthi umzalwane osindiswayo akafundiswe. That's why iqiniso elimsulwa lokuthi ngamasonto noma ebandleni noma umzalwane osindisiwe akumelanga ashunyayezwe, kumele afundiswe. Oshunyezwayo lo ivakele ngakafika once waze wamamukela uJesu, into oyidingayo wena ukufundiswa, ugxile, utshalwe, wakhiwe. Njengoba lithi iBhayibheli athi uPaul njengaloko namamukela uKristu wabona senamamukeleke, hambani nikuye nigxilile nakhiwe. Lokho kwenzeka kumntwana kaNkulunkulu osesindisiwe, ngoba once wasindiswa iprocess kumele isidile nayo njalo every day. Awudingi ukushunyayezwa. Osindisiwe usesindisiwe sekwaneleke akafundiswe impilo yakho yonke, ufundiswa insuku zonke kuze kufike uKristu. Now let's funda khona ithi iBhayibheli baqinisele ezifundisweni zabapostoli. Ayikho into elimazi umoya wami kulezi insuku la khona sinabantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe, kodwa kune process esibalekelayo ukufundiswa. Namhlanje sinabantwana bakaNkulunkulu abasindiswa abangabalandeli bakaGoogle, bayagooglisha balanda intshumayelo from kuYouTube no TikTok, indlela yokukhonza kwabo, because kunale process singafuna ukuaccept ukuthi umntwana mesanda kuzalwa kune process la khona
kumele elandeliswa yona yokuthi lengane ayikwazi ukwenza lutho. But ibhadi ke neshwa isinalo namhlanje ukuthi laba bethu abasindiswa namhlanje basindiswa bekwazi ukuyidlela, besindiswa bekwazi nokukhuluma, besindiswa bewazi namagama esiGreek neseHebrew, ngoba lento yokukholwa ayincike kakhulu kuphela emibhalweni, ngoba iBhayibheli lele engiliphethe lilodwa umoya ongcwele ngekho, is just an ordinary book. Actually into enamandla akusimibhalo, umnikazi wayo imibhalo. So ke one of the things ekumele silekelela abasanda kusindiswa ukuthi akwanele ukwazi imibhalo, ungayazi imibhalo wazi amagama esiGreek neseHebrew ukuthi ungamazi umnikazi wakho, ngoba iningi labantu ekunemsindo ngabo namhlanje ukuthi uJesu abamazi. Athi chapter 9 uverse number 39 incwadi kaJohane uJesu wathi nihlole imibhalo, ila khona abantu bazi amagama esiGreek neseHebrew isiLatin wonke lo hlobo lamagama bestudisha ukuthi iJericho ikuphi, iJerusalem alikuphi, ku-right. It's just information. Uthi Jesu ngiyayihlola imibhalo ngoba nichiphile kanje, imibhalo efakaza ngami. Ngamanye amagama imibhalo iyodwa ayinamandla, iBhayibheli lilodwa lela linamandla iBhayibheli, ngoba it's just an ordinary book, but what into enamandla umnikazi wayo. Laba abasanda kusindiswa ke abasindisiwe, uma kukhona into abayaziyo umbhalo kodwa abamazi uJesu, ngoba awungeke umthole uJesu mawuzumcinga embhalweni ungafikanga kuyena. Uthi uJesu nicinga imibhalo ngoba nicabanga ukuthi kunokuphila kuyona, bese ethi imibhalo efakaza ngami. iBhayibheli lifundisa noma lifakaza ngoJesu, lilodwa lutho iBhayibheli, into enamandla umnikazi walo. So ke iningi labazalwane bayalazi iBhayibheli kodwa into abangayazi umnikazi walo iBhayibheli. Noma ungaqamela ngalo amadimoni okuklina uqamele ngalo, ngoba asizi eBhayibhelini, size kumnikazi walo. Now ke lithi iBhayibheli abapostoli eJerusalema noma abazalwane eJerusalema baqinisela ezifundisweni zabapostoli, okusho ukuthi insho nabazalwane eJerusalema abapostoli bayinikeza isikhathi esanele zokuxolisa abantu abasanda kusindiswa, ngoba umuntu osindiswe kumele afundiswe. Ibhadi lethu sinalo namhlanje sinabantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe kodwa abangafundiswanga, ukuthi in this kingdom mawusanda kuzalwa uyafundiswa nokukhuluma. Njengoba ingane mayisanda kuzalwa nje uthiwa tata, baba, mama, ifundiswa, ngoba awukwazi ukukhuluma into ongakazi uyizwe ikhulunywa. Ngamanye amagama noma yiliphi igama olikhulumayo wena wakhe uyaliphinda uyalirepeata lelo gama kunalala yakhe lakhulunywa khona, wena ulikhuluma ngoba ukhe walizwa likhulunywa. That's why ukwazi ukulikhuluma. Number 2, njengoba ukwazi ukulipronounce usuthi wakhe wamuza umuntu elikhuluma walalela nendlela elipronouncewa ngayo. So ke wena urepeata into. That's why abahlakaniphile bathi kumnandi kakhulu ukulalela kunokukhuluma, ngoba mawusuka ukukhuluma usuka urepeata amagama, kodwa uma ulalela usuka ufunda uyenezele emgodlweni wakho. Sanibona baqinisela bazalwane eJerusalem ezifundisweni zabapostoli, baqinisela ezifundisweni zabapostoli, bathi besindisiwe bapostoli babona kubalulekile ukubafundisa ukuthi masosindisiwe uyehluka. Ufuna sithinta izinto abapostoli abayifundisa nezayibalulekile ukufundisa ibandla. Ezinye zezinto uma ufunda chapter 15 incwadi ezenzo from verse number, actually from chapter 15 wonke ukhuluma ngomhlangano wawukhona eJerusalem emveni kwalezi iphithiphithi zazikhona eIthokia yabezizwe. Uma abapostoli bahamba boshumela ivangeli kwabezizwe, kwaba khona umsindo nokuphikisana ukuthi amaJudaizers esuka eJerusalem hamba ayocindezela abantu babezizwe bese bekholwayo, kuthiwa abakwazi ukukholwa laba bezizwe kodwa bengakwazi ukulandela amasiko yamaJuda, abagcina amasabatha, abagcina zonke lezi zinto. Lithi iBhayibheli kwafika endlebeni zabapostoli oPaul bakubona kubalulekile ukuthi
Akungcono ke siye eJerusalem siyohlala nabazalwane bonke ke sixoxe sivumelana. Lithi iBhayibheli bayadikida kwaba nomhlangano njengebandla abapostoli. Bebehlukile laba bazalwane kunathi. Abadecide ukuthi mina ngiphuma nabami nalo wathi ngiphuma nabami. Bakubona kubalulekile ukuthi asambeni siyohlala phansi. Siphuma nesixazululo ukuthi senza kanjani. Naku kungabonwa ngeso linye. Leli lethu namhlanje ibandla abavumelana namabhuluku bame phezulu, abavumelana namaduku bakhonzela ngezansi, abathi bona bafake inwele ezikhandiwe bame ngaphezulu, abama makeup, abakwazi laba bethu namhlanje bayibiza ngabapostoli ukuyohlala phansi njengebandla ukuthiwa no, but ake sihlaleni phansi sivumela. Ithi iBhayibheli kwaba nomhlangano ubusuku bonke. Laba bebehamba noJesu bebekwazi ukuthi noma kwenzekile singaboni ngeso linye, but at the end of the day kumele kungabikho kwahlukana. iBhayibheli badikida ubusuku bonke umhlangano kwaze kwathi sebeqedile bekhathele. Lithi iBhayibheli wasukuma uJames owayelide eJerusalem wathi madoda abazalwane, sizwile kusukela endulo ukuthi uNkulunkulu wasoloko limemezela ivangeli kwabezizwe. Nathi masingabathwesi imithwalo, kusho abapostoli bekhuluma ngabezizwe. Nathi masingabathwesi imithwalo, kodwa sibabhalele sibatshela ukuthi abahlukane nokuhlabela amadlozi, abahlukane nobufebe, abahlukane nokudla inyama ebulawe ngendlela engafanele noma izilwane eziklinyiwe igazi langaphuma. Singabathwesi imithwalo nathi ngeke sikwazi ukuyithwala. Lithi iBhayibheli bakubhala lokho, banikeza abazalwane ukuthi thumelani kwabezizwe, hambani eTokyo niyotshela abazalwane ukuthi naku isinilobela khona. Lithi iBhayibheli bafika khona behamba kanye nabazalwane, bafike ebandleni bayithula incwadi ukuthi naku isinilobela khona njengebandla, ukuthi nazi izinto kumele niyigade njengabazalwane. Laba abazalwane sikhuluma ngabo bebekholwa besindisiwe futhi ubunye bebeqikelela ukuthi ekuthenini noma ngathi wasiboni ngeso linye kodwa mawungabikho kwahlukana. Athi chapter 13:35 incwadi kaJohana athi uJesu abantu bayonazi ukuthi ningabafundi bami uma nithandana. Lithi iBhayibheli bahlala eJerusalem abazalwane baqinisela ukuthi into engelula, into kwangemnandi ngoba kwakunezinto okumele ikhishwe, kwakunezinto okumele beyifundiswa. Athi umpostoli Paul umhlaba ngamukela uKristu konke kwakuyinzuzo kimi. Izinto engangibhenefita kuzona, indlela engangisatshwa ngayo, indlela engangiphila ngayo, ngafundiswa ukuthi mhla ufika la uyenziwa uba isidalwa esisha. Okudala kuyadlula bheka kuvela okusha. Awukwazi ukumamukela uJesu uqhubeka ukhuluma ngokufanayo, ugqoka ikete emfishane uqhubeka. Sinabazalwane abakholwa baqhubeka nezintambo zabo ngoba kune process abayijambile okungafundiswa ukuthiwa mawake wakholwa uba isidalwa esisha. Kunenamba kumele idilithwe, kunama-sim card kumele adilithwa, kunempahla kumele ilahlwe, kunendlela yokukhuluma, kunendlela yokuyiphatha. Ubaba wengane kuyahlukanwa naye masukholwa ngoba ubumnyama nokukhanya akuhlangana. Baqinisele ezifundisweni zabapostoli. Sanibona makukhona into esiyibalekele thina njengebandla, le process yokufunda, ile yokufundisa ukufuhla lephansi uthi yasusindisiwe ke akhe sokucacela umgomo yokukholwa. Masukholwa kunezinto engasenziwa ke. Sondela la eduze kwami. Asifunde incwadi kaPeter. 1 Peter chapter 2 verse number 9. Baqinisela njalo ezifundisweni zabapostoli. Ngoba sifundisa lokhu uKristu wathi abafundiswe. Ibhadi eliningi esinalo namhlanje ukuthi abazalwane kunengxenye esayijambayo yokufundiswa. Namhlanje wonke umuntu yabona le part yokufunda okungafuni ukufundiseka. Kanti ngitshela abanye abazalwane ngathi mina uthi uJames enosho le statement. uJames athi ngochapter 3 ethi ngawujabulile ukuthi nibe ngabafundisi nibe baningi ngoba ukwahlulela kwabo kukhulu. Ungafundiseke kunabantu abangakwazi lokuthi ungakujabuleli uhamba ukhanda izifundiso kuma social media platform because one day uyolanda.
silokushelwa izandla athi ngiyakuvuma zwana udukisa ibandla likaNkulunkulu uthanda uqhwatshela izandla wenza ivangeli libe lula for your own benefit yolanda ngelinye la ngoba ukungafundiswa ukwenza uqhubeka ungakwazi nabeni besifazane baningi babanga umsindo bakhanda ama doctrine aphuma engqondweni zabo uthi umpostoli Paul First Corinthians chapter 3 athi verse number 10 njengenyanga enkulu yokwakha noma ehlakaniphile ngabeka isisekelo uthi isekelo sibekiwe already sikhona suKristu isisekelo basikhuluma ngesekelo sikhuluma ngefoundation a solid foundation yokukholwa. Everyone is teaching, everyone is building because uNkulunkulu akanamama akekho omkhulu kodwa sifuna ubaba wethu sifuna ukufundisa lokho ukuthi kwenza ukwazi ukuthi ngelinye ilanga bonke abakhanda ifundiso emabandleni bonke abakhanda ifundiso abantu abazalana benza ukuthi abazalana babhekele manthandaza abhekane le manenze yenzana ukuthi umuntu abenzana ngelinye ilanga khona into ethe emqondweni wami omfishane inkosi yesicacisela izwi layo ngelinye ilanga sonke esipepereza ngoba silandela ama followers abasilandela sibanga umsindo ngoba sifuna ukuthandwa nokunconywa. 1 Peter chapter 2 baqinisela njalo ezifundisweni zabapostoli wathi uJesu ku chapter 28 verse number 19 lithi iBhayibheli wathi ambane ezweni longishumayela ivangeli kuwo konke okudaliweyo okholwana imbhabhadise nibafundisa ukugcina konke nibafundisa ukugcina konke nganiyala ngakho bafundisa ukugcina sekelo sokukholwa isolid foundation yokukholwa isesekelweni seqiniso ukuthi once wakholwa ngoba mzalwane kunendlela yokukhuluma kunendlela yokuyiphatha kunendlela yokugqoka sinosi sibethu namhlanje abayizwe ukungafundisi ukukwenza ucabanga ukuthi ubuhle bakho bukhandwa ngamacici nezinwele ukungafundiseki ukwenza ucabanga ukuthi njengoba ubhiquda kuba muhle ngoba unodaka umpostoli Paul ebandleni laseRoma uthi odaliweyo uthi okudaliweyo kuyakwazi ukutshela okudalile ukuthi kutheni ungenza ngibe nje ungazi sinabantu abacanga ubuhle bumise ngezinwele nodaka ubuhle bumiswa amacici ngoba abazi ukuthi okudalwe uNkulunkulu wakudala kubuhle omnyama muhle umnyama kahle onekhanda likhulu kahle oyisilenda kahle oyisishwapho nesishwapho esihle onezinqe ezinhle omfishane kahle ngoba okudalwe usimakade kuhle kodwa bangalitholanga ithuba bayabecabanga ukuthi umuntu omuhle yilo emcabangayo akamuhle indlela adaleke ngayo ngoba kunethuba salibalekelayo le process yokwakhiwa le process yokukhuliswa yokwenza abantu ba-accept ukuthi akanalo iphutho lokwasidalayo lithi iBhayibheli wasidala ngegazi linye wasibeka ebusweni bomhlaba ukuze simfuna simkhonze baqinisela njalo ezifundisweni zabapostoli ngiyibuza ukuthi mangashada unkosikazi ofaka lezi zinto zama makeup abeyiyelo kubona emnyama kungangiphatha kanjani mase siyolala bese khumula vela abeyimina nje kanti emini uyiyelo bone because abantu bafuna ukuphila impilo ngasiyona uzizwa bene confidence uma engasuye uzizwa ne confidence uma efaka inwele zokuthengwa uzizwa ewumuntu uma efaka amacici uzizwa kanjani ma ufuna ukuyincoma ngento ongasiyona athi ngisafuna ukuba muhle ubuhle obukhandiwe ubuhle benziwe uyakungenzeka yini odaliweyo lo mdali theni ungenza ngibe abafundiswanga osisi bethu umhlaba ekhona ukuthiwa uNkulunkulu uyena wakwenza umthe don't blame him accept ngoba kune process ayibalela khona process ayibalekala leyo kwakhiwa ibandla liyafundiswa kunabane ashade namayelo ebone emini ebusuku ama dark beauty nezinqa zakhona kuziyakhunyulwa izinqa ezikhandiwe ngoba akekho ukuphratha ngeshwapa sakhe not knowing ukuthi ukhona indoda yofika kuwe yokuthanda ngalesi sishwapa sakho esime saqonda kanti isixobo sikagezi khona ukuthandela lokho but ukungakwazi lokho ukwenza ucabanga ukuthi ukuphila impilo yamanga
uyamukeleka phambi kwabantu. That's why nevangeli lethu lingamanga ngesizathu sokuthi yonke into esifuna ukuyenza sifuna ukuthi ibe yifake so that sikwazi ukwamukeleka. Nangendlela esikhuluma ngayo, nangendlela esishumayela ngayo kuyifake konke so that sikwazi ukwamukelwa abanye abantu. Baqinisela njalo ezifundisweni zabapostoli. Abapostoli baspend isikhathi esanele ukubafundisa ukuthi uNkulunkulu wasidala ngagazi linye. Wasibeka ebusweni bomhlaba ukuthi simfuna simkhonze. Lithi iBhayibheli yena wakhetha nendawo siyozalelwa kuyona. uNkulunkulu wayazi ukuthi siyozalelwa la eSouth Africa. Wayazi uNkulunkulu uzozalelwa kulomndeni ohluphekayo. Akubanga iphutha ngoba likhi iphutha kuye. Uyena uNkulunkulu wayazi ukuthi uyobukuphi kweba kwenzakalani ngempilo yakho. So ukwazi lokho akekho umzalwane omsindisi wakho wafundiseka watshela ukuthi sina samiswa ngaphambi ukuthi umhlaba usekele. Simakade wasimisa umhlaba ungakasekela so alikho iphutha kuye. Akunandaba namhlanje noma uthi uyagula noma uthi uphethwelohlobo yesifo kodwa umkhonzayo beyazi lezo zifo wayithole yazi yena wede wokholwa noma ongakakholwa alikho iphutha embusweni wakhe. Lithi iBhayibheli konke kusebenzelana kube kuhle makho sithi konke sikuthi konke kodwa bangalitholanga ithuba lokufundiswa bayacomplaina bayabalisa babalisela ukuthi abashadani babalisela ukuthi abanayo imoto ngoba kunento abangayitholanga ukufundiswa ukuthi abantu abakhategorize izinto eziphathekayo awukhonza uNkulunkulu ngoba umkhonzela umshado ngoba everything work together for good to those who love the Lord and to those who have been called by his purpose. Baqinisela njalo ezifundisweni zabapostoli lapha eJerusalem. Bagcina ngokufunda kuphela kodwa lithi iBhayibheli abebefundiswa bahlephula ngisho nezinkwe ekhaya. Lithi iBhayibheli baza naso endaweni okuhlangana kuzo onikezwa bebengena bahlephula babelana yilo nalo. Sanibona. Asena lapha kuPeter. Ne process esibalekele njengabazalwane. Process okufunda. Abazalwane abafuna ukufundiseka. Daso sinembuzo eminingi kurongo ngani. Lo mbuzo ukuthi kurongo ngani kuyasikhombisa ukuthi kunento ongafuna ukuyifunda. Now ke uPeter lo niyamkhumbula ukuthi uPeter lo uye lo Peter lo owasukuma eJerusalem lithi iBhayibheli after lezi phithiphithi zokuthi badakiwe lapha baphuzile lapha lithi iBhayibheli uyena wasukumayo wathi madoda abazalwane awukho umuntu odakiwe la sikhuluma ukugcwaliseka kombhalo sikhuluma ukugcwaliseka kweziprofeti ezake zakhuluma lithi iBhayibheli bathi senze njani uphendukana nibhajathisa nimukise sethembiso. Now nazo ezinye zezinto zabapostoli bebeyifundisa uchapter 2 verse number 9 uthi nani kepha nina noluhlanga olukhethiweyo. Kepha nina noluhlanga olukhethiweyo ubupriest bobukhosi sizwe esingcwele abantu abazuziweyo ukuze nishumayela ubukhosi. Abafethu kuze nishumayela ubukhosi baloyo owanibiza niphume ebumnyameni ningene ukukhanyeni kwakhe kumangalisayo. At verse number 10 ekade ningasona isizwe kepha manje senenziwe isizwe sikaNkulunkulu enaningahawukelwa kepha manje nahawukelwa. At verse number 11 bathandekayo ngiyanincenga njengabafokazi nehambe ukuba nideda ezinkanukweni zenyama ezilwa nemphefumulo. Verse number 12 nibe nenkambu enhle phakathi kwabezizwe. Isifundiso lesi. Nibe nenkambu enhle phakathi kwabezizwe ukuze kuthi lapho benihlebe kungathi ningabenzi okubi ngokuba imisebenzi yenu emihle ngokuba imsebenzeni emihle bemdumisa uNkulunkulu ngosuku lokuhanjelwa. Qaleni ku verse number 9. Umpostoli Peter uthi laba besindisiwe uma besindiswa bafika bathathwa emaXhoseni amaPedi amaTsonga amaSwati abeZulu ilimi ngokuhlukahlukana kwazo ngoba sila eSouth Africa.
uma bethatha kulezi inhlanga ezahlukahlukene lithi iBhayibheli bakhandwa babayisizwe. That's why at chapter 3 verse number 28 uGalatians athi akasekho umJuda nomGreek noma nowabezizwe kwalabo abasindisiwe ngoba thina sikhandwa sibayisizwe sithathwa einhlangene ezahlukahlukene from emazulwini from emaXhoseni kanjalo futhi sithathwa masikhandwa asibi amazulu asindisiwe asibi amaXhosa asindisiwe kodwa siba ngabazalwane abasindisiwe kulabo abakholwayo akusekho umJuda ngamagama akasekho umXhosa kulabo bakholwayo ngamanye amagama ezinye zezifundiso ekumele uzazi mase usindisiwe ukuthi liyaphela lolu limi ukuthi I'm proud Zulu liyaphela lonto lokuthi ngiyambonga uNkulunkulu ngangaba yini ngaphandle kuba umZulu uma sokukhola lolu limi lisasebenza osesena umZulu umntwana kaNkulunkulu osindisiwe wena nezinye izizwe niyafana. Enye into omele utshelwe yona mhla usindiswa ukuthi lento obuZulu ekhanda lakhe ayiphele nalento obuXhosa. That's why noma esewumXhosa esindisiwe akafuni ukuhlukana namasiko ngoba ekhanda lakhe kusana lento ukuthi ngumXhosa thina seluka sentabeni cha la kwaKristu asiye entabeni bathi umXhosa uthi angisesena umXhosa mina ngomntwana kaNkulunkulu osindisiwe ngoba akasekho umXhosa nomZulu umphethu umtsonga kwaba kuKristu Jesu amasiko ethu ayafana. Kodwa ngoba kune process esayibalekelayo leyo kufundiswa nokuthi bayitshela ukuthi what it was the reason ukuthi uAbraham esoka nendodana yakhe Isaac in the New Testament ukuthiwa thina asasoke enyameni kodwa sisoka einhlizweni lento eyayisymbolize eyayisymbolize ukufikeni kukaJesu kulungisa kwenhliziyo ukukhunyulwa lenhliziyo yetshe sinikeza inhliziyo kamoya. So that's why singasaye entabeni because in the Old Testament they represent into, in the New Testament they represent kodwa sinabantwana bakaNkulunkulu. That's lapha emaXhoseni noma ekholwa kodwa ukweluka nabo kuyibhad why basabanjwa amasiko usana lento ukwazi ukuthi ngumXhosa asinayo umXhosa asinamZulu la asinampedi la asinamSuthu sinabantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe asikhategorizwa ngobuzwe. Asekho umJuda nomGreek kwaba kuKristu Jesu. Usethi ke uPeter uthi before naningasisona isizwe shothi ngokuka Paul ngokuka Peter ukuba umZulu ku-useless uma unganaNkulunkulu ukuba umXhosa ku-useless uma unganaNkulunkulu ukuba umtsonga ku-useless ukuba umpedi ku-useless uma unganaNkulunkulu. Uthi before naningasisona isizwe shothi nani abantu nje abazulazula emhlabeni kodwa mhlazana kwafika inkosi yanibutha yanenza naba isizwe hayi isizwe kuphela kodwa isizwe esingcwele. Lesi sizwe esingcwele lesi saka sakhuluma uHamani yini lo lapha ya watshela unkosi yaShivaroshi ukuthi hey kunesizwe esilapha ileso sizwe ke siyisona uthi kunesizwe esilapha esihlukile sinamasiko aso. Yakhumbula ukuthi uMordecai lapha esangweni lithi iBhayibheli kwakubeka umthetho ukuthi makungena uNahamani egeyitini akuguqe wonke umuntu ethi iBhayibheli wanqaba uMordecai wathi ngomJuda mina asimguqele umuntu ngokwebuzwe bethu umuntu asimguqele sinamasiko ethu lesi sizwe sinamasiko thina singamaKristu sewona amaZulu sewona amaXhosa ngiyaphuma emkhubeni yakwethi yakithi emaXhoseni yakithi emazulwini ngoba sengiyakholwa ngisindisiwe angibanjwa isiko impilo lakithi. Azikho ingane kumele inqunywe nawo ocicana ngoba yona iwumXhosa noma ingamampondo akusenzwa alikho impondo kwaba kuKristu Jesu nabantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe abakwazi abantu beqhubeka basindiswe kodwa kube nezingane ezinqunywe ocicana ngoba kuthiwa bona bangamaXhosa awukwazi
Akwazi ukuba kanjalo. Lesi sizwe sethu sinamasiko aso. Sinendlela yokuphila lesi sizwe. Apostle Paul uphethe uthi before ngaphambilini angasona isizwe. Kulesi sizwe sethu sidlalo lomdlalo yokuqolana. Lomdlalo la khona kuba khona abagibele emthini bafuna ukwehliswa ngemali. Kuba khona ungceba amasonto abangapha babiza ogomagoma nabangapha babiza ogomagoma. Asiwenzi kulesi sizwe ngoba sinale understanding ukuthi sikhanda ubuhlobo. Kulombuso kulesizwe sethu esingcwele asudlala lo mdlalo ukuthi ukhona kwahlula ukuyithengela ugandaganda esasebenza bese budget kulabo abaqala ukuyikhandela impilo ukuthi abamthengele ugandaganda. Lesi sizwe esingcwele asiwadlala sisizwe esingcwele. Amanga wekho kulombuso. Ina sisizwe esingcwele. Upriest bobukhosi iBhayibheli wasikhipha uNkulunkulu ebumnyameni. Ilento kumele ifundise umuntu osindisiwe osanda kwamukela uKristu ukuthi yazi ke njengoba sukholwa nje you are no longer representing isizwe sakini, you are representing the kingdom of God. Se represent umbuso kaNkulunkulu. Asu represent kuphela ukuthi usiyibiza siurepresenta indlela esiyiphatha ngayo kaNkulunkulu eningahawukelwa ngepha manje senihawukelwe. Athi uverse number 11 bathandekayo ngiyanincenga njengabafokazi nehambe. Usho ukuthi lezi izinto kumele ifundiswe wonke umzalwane usindiswayo ukuthi phila wazi njengoba usukholwa ukuthi uyisihambi, you are a foreigner in this land, in this life. You won't be here forever. You are here for a temporary. Ula ukhona kulomhlaba okwesikhashana. Yazi ungami ngokuhle, ungami ngezimali, ungaxhaphaza abantu ngoba wena umuhle. Yazi ukuthi you are a foreigner la. Lithi iBhayibheli siyihambi nezihambi. Ukuba nidede ezinkani kwenze inyama ezilwa nomphefumulo. uPeter uthi dedane ke sifundisa laba abasinisi ukuthi ngoba siyazi ukuthi singamaforeigner kulomhlaba kuthiwa kasidede inkanukweni zenyama, inkanuko zamehlo, inkanuko zenyama. La khona amehlo ethu alangazelela izinto ezahlukahlukene. Lithi iBhayibheli lezi inkanuko ezikhona enyameni zimelene nomphefumulo wethu. Kuthiwa uPeter ke uthi dedane kulezi zinto. Abantu besifazana bapheli njengoba babona la uhlala ngakhona nangapha ngakithi bakhona, masingasuka size ngakuwe bakhona, bohlala bekhona abantu besifazane basazalwa nabanye. Abantu besifazane ngeke uzubaqeda, khona abami kahle naba khona abade, khona abanama hips, khona abaneshwaba, khona abanamabele amakhulu, khona ngeke baze baqede. Kodwa amehlo akho uma ungafunda kuwakhuza ukuthi ungalandeli inkanuko zamehlo uthi mawushonele ulandele ushonele ulandele bosisa ngeke baqeda abafana bama 6 pack nama bright pack nabanamagwegwe ngoba zonke lezi zinto ziyinkanuko zamehlo ukuthi wemama ngimbona ukuthi heke bohlala bekhona lento yokuhlupha noma usushadile ube sifebenyana nje esumama esisindisiwe ngoba ulandela inkanuko zamehlo. Lithi iBhayibheli inkanuko zamehlo ukulangazelela kwamehlo akho kulimaza umphefumulo. Kunabanye nje abasenobe behleli bekhona emshadweni wathi eshada lo akasamfundo oshada lo samfundo shada lo ngeke bazaphela amantombazana yazalwa awapheli namafoni ayakhandwa 17 Pro Max iPhone khishwe manje kuzokhishwa enye manje yohlala zikhona dedane inkanuko noembatha aseneliswe ikhona ngoba bafuna ukungaphezulu kwaloko bangena kulingweni. Abantwana bakaNkulunkulu fanele sibafundise ngoba isifundisi sona sibalekile, sazi ukuthi uNkulunkulu uyazi singakaplani singakafuni ukuthi sifisa ini silangazelela ini ngoba bafuna ukungaphezulu kwaloko. Lithi iBhayibheli bangene kulingweni. Sondele duze kwami uverse number 12
verse number 12 bayareport uNtaba kayakhonja ulife wethu. Verse number 12 uthi nibe nenkambu enhle phakathi kwabezizwe. Naku la sefike igeja khona kubazalwana abaningi abasindisiwe. Laba bathi mina noma uthi wena unanila ukukhuluma kwakho akekuhle phakathi kwezizwe. Ayikho lento mina nginandaba. Uthi uPeter inkambo ethu phakathi kwabezizwe ayibe yinhle. Nibe nenkambu enhle umntwana kaNkulunkulu osindisiwe enye yamaklasi lokuthi masukholwa ivangeli lakho malingasoleki. Bazoncipha laba bantu abathi I don't care. Eyazi ukuthi once waze wakholwa uyakheke manje you must care. Now sinaba abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe abakholwayo abathi angikholela umuntu. La ukholelwa abantu la. Uthi uPeter ke nibe nenkambu enhle kwabezizwe. Siyabonga abafowethu asekurati sebayiremove lento le. Nibe nenkambu enhle kwabezizwe. Awukwazi umntwana kaNkulunkulu ukukhola usindisiwe kodwa usoleka kule ntombazana endlela egqoka ngayo igqoka ngathi manje nidayisa ngomzimba athi anginandaba bona bangibukeli. Kumele ube nendaba kulo mbuso siba nendaba ngoba ukuhamba kwethu kuyintshumayelo kwabantu abasibhekile. Lezi zinto uyithola eklasini mawufundiswa ukuthi esikolweni la ufunda khona kumele abantu bekubona ukuthi uyakholwa. Ibano nenkambu enhle kwabezizwe. Wakuthathaphi lokuthi mina nginandaba la kunendaba kulombuso. Uba neconcern ngabanye ukulimala kwabanye uba neconcern. Awumele ugqoke abantu bekutshela ukuthi kodwa endlela ugqoke ngalesiketi sakho sengathi curtain sibona iphente ethi yena ungibukani. No bayakutshela ukuthi uyabalimaza endlela ugqoke ngayo. Awubi ukuthi anginandaba no kumele ube nendaba. Ibani nenkambu enhle phakathi kwabezizwe. Ngendlela umuntu akhuluma ngayo, ngendlela umuntu ayiphatha ngayo. Awukwazi ukuphila double life. Uba intombazana ekholwayo kodwa ehamba idlala amabele athi mina nginandaba okusala ngiyakholwa ngaphakathi. No. Ukholwa ngaphakathi is true kodwa inkambu yakho ayibe yinhle. Phela njengomnene. Leave a mark. Kumele uswakala makufika ukuthi ukhona okholwayo la. Kungatholakala indaba enza abantu namantombazana esindisiwe atholakala yonke into sinabafana abakholwayo ngeke. Mhla ivangeli lifike kahle kithi sahlukana nebhola. Alelakhe lafika kubona ivangeli kahle bahlukana nepolitiki. Abantwana bakaNkulunkulu abasindiswa bahamba bathi helethu bayovotela labo omanga business labo abantu abadlala umqondo yabantu for amavote. Ngeke umzalwane osindisiwe ukube kuyabhala benzobhala ngama capital letters. Ngeke umzalwane osindisiwe owasizakala wamukela uKristu ophila impilo engcwele ogijima nepolitiki. I'm telling you ngathi ngiphinde futhi ngamamezelo wona umshado. Ngeke umzalwane osindisiwe okholwayo owasizakala wamamukela uKristu obisehle nyuka nezikipa zepolitiki akekho. Thina sisizwe thina. Noma ungachaza uchazile uthi bathi angeke kuze kwenzeka akekho. Nawo tabakhishwe la akekho. Ile process yabalekayo abantwana bakaNkulunkulu kumele befundiswe. That's why sinabantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe kodwa abakwazi ukulova kuyokhonza bebholeni. Umzalwane ngolova ebhola. Imagine mina wonke nje ngikhipha iwashini ngesonto ngosuku lokholo noma ukukhonza nothi ngikhonza nini. Ngikhipha iwashini ngithi ngiyawasha Nkosi yami ngeke ngikwazi ukuhlangana nabazalwane. Ukuhlanganyela kungaka kubuleke kangaka la ngiyosizakala khona la ngiyolapheka khona ngikhipha iwashini khona la khona ngihambi kahle. Ibani nenkambu enhle
lezi ifundiso zomntwana kaNkulunkulu osindisiwe hlala phansi uthi yabonzisa ukukholwa nje ivangeli lakho lingabe nemibuzo ungabe umfana ojwayelana nochorus leader njalo wena makuphuma inkonzo ulayishana nalentombazane yona yodwa yona ikwazi ukuthola ilift emotweni yakhe abanye obagibezi anenzi lutho is true but kunabanye abanemibuzo ibani nenkambo enhle phakathi kwabezizwe. 1 Peter chapter 2 verse number 11 bathandekayo ngiyanincenga njengabafokazi nehambi ukuba ni dead ezinkanukweni zenyama ezilwa nomphefumulo. Uthi umpostoli Paul kubandleni seGalatia uthi lezi zinto embili ziyamelana umoya ukhana ukuphambana nenyama inyama ikhana ukuphambana nomoya lezi zinto embili ziyamelana sokuthi uPeter ke inkanuko zenyama zilimaza umphefumulo. Verse number 12 nibe nenkambo enhle phakathi kwabezizwe athi ngibesilapho manje nibe nenkambo enhle phakathi kwabezizwe ukuze kuthi lapho benihleba kungathi ningabenzi bobubi bebona emsebenzweni emihle. Yabona le life ka seyishoda khona le ngeke ngabona lesi sangoma lesi siyibiza ngomzalwane uma sikhuzwa ukuthiwa kodwa lezi ngoma zezangoma uyidlalayo idlayelanane athi uyathuka uyazingelwa kuthiwa ke number 1 inkambo enhle ngamanye amagama ukuphila impilo engasolekiyo ukuhamba ivangeli elinganambuzo ukugqoka singagqoki ingubo ezabonwa uSolomon athi ngambona owesifazane wegqoka ingubo zesifebe ngoba zikhona ingubo ezweni esiphila kulona ezithi mawuyigqokile umuntu wesifazane odayisayo. So ke asi ivangeli lethu masukholwa usindisiwe wethu wamamukela uKristu awubi umzalwane ophila impilo noma ogqoka ingubo eveza inkanuko kubantu abakubuka. As a result that's why singabi naye nomzalwane obukeka abesex ayikho intombazana eyiba sex kodwa intombazana ekholwayo iyakhazimula ngoba ikhazimuliswa umusa kaNkulunkulu ongaphekwayo awukwazi ukubonakala usex ngoba uma unjalo shothi wena umahosha udayisa ngomzimba so kumele kube nenkazimulo eyibonakala kuwena njengomzalwane osindisiwe. Yifundiso okumele kutshela umntwana kaNkulunkulu osanda kukholwa ukuthi ekugqokeni kwakho kubonakala inkazimulo kubantu abakubuke. Intombazane eyihloniphayo iyahlonipheka noma umfana eyibuka. Intombazane ekholwayo noma umuphi umfana oyibonayo ngeke avele ayibiza ngekhwela. Ungamsothe mama ebona ukuthi akuyona intombazane yekhwela le ehamba idlalisa izinqa ibane nenkambo enhle phakathi kwabezizwe. Ukhona iclass esaligejayo noma asingafunanga ukungena kulona lokufundiseka. Khona into esingafunanga ukufundisa ukuthi umntwana kaNkulunkulu mase sindisiwe uyehluka ugqoka kwakho wawuthi uma ukholwa ubuyele ekhaya uyobuka eWardrobe ulahle kunempahla zayishiswa bakubuzela ukuthi kwenziwa yini lokuthi sengiyakholwa. Laba bethu namhlanje usindiswa namhlanje ayohamba yolala kwa boyfriend wakhe sindiswa namhlanje ayiqhubekela iphusela utshwala sindiswa namhlanje ayiqhubeka ibhemela ugwayi namhlanje ubhema namantombazana ubona ngemlomo ibomvu bayabhema amantombazane ethi sindisiwe athi ayakholwa ecula nje under influence yensangu babhema ama drugs bekholwa besindisiwe babhema nabefundisi babo bathi bekholwa akukho labatakuleka khona babona bahamba bafunana nogwa bafunana nensangu ekholwa besindisiwe awukho nenembeza ayikho into emshesa ngovalo ukuthi ngisindisiwe. Lezi zinto bayiphila ngisho nasemndenini yabo laba abazalwa kuyona baphila lamanyala phambi kwabazali baphuza utshwala phambi kwabo kuze kubabaza uma wakathi angithi uyakholwa wesibongile utshwala athi wemama mina cha Nkosi yami phela ngisena uJesu ngoba ivangeli lethu alinayo inkambo enhle phakathi kwabezizwe kunestep esasijambayo istep sokufundiseka.
umntwana kaNkulunkulu osesindisiwe uyehluka kubantu abangakholwa. Ehluka nangokukhuluma kwakhe, ehluka nebehavior yakhe, uyehluka nange-reasoning capacity yakhe. Uyehluka umntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Akagqoki njengomfana njengathi uyebholeni ayokhonza inkosi. Uyehluka nangendlela eshela ngayo mefuna ukushada. Why? Because thina sisizwe singcwele. Lithi iBhayibheli ke uma nehlukile kubona ninenkambo enhle kubona. Vela ngeke bangasikhulumi besikhuluma kodwa beba namahloni. Uma babona ukuhamba kwethu okuhle. Ukuhamba kwethu kuyihlathi ngoba sidayisana sodwa, sihlebana sodwa, asinayo inkambo enhle phakathi kwabezizwe. Ngoba kunento esingatshelwanga yona ukuthi thina singukukhanya kwezwe. Sorry, singukukhanya kwezwe. Sisibane esilethiwe sabeka phezu kwentaba. Uma iqiniso lingekho ezweni, ibandla iyinsika yeqiniso. Mntwana kaNkulunkulu esindisiwe eyedwa phakathi kwabantu abomiliyoni uyisixazululo. Emsebenzini la usebenza khona kungekho okholwayo, akufundiswa akwenziwe example ngawe ngoba uyakholwa. Yilama class sasifundiswa wona ukuthi wena ngenkambo yakho uwedwa awube isibonelo emsebenzini ngeke ubani wena. Waqeda amathisho nemjovo emzini wakho ngathi kuseklinikhi. Amapilisi alandwa kuwena sukholwa usindisiwe. Ngoba kunezinto ongatshelwanga yona ukuthi umntwana kaNkulunkulu once ekholwa nenkambo yashintsha. Lithi iBhayibheli ke ukuhamba kwenu okuhle kuyokwenza noma kuthiwa bayanihleba bazojaba uma babona ukuhamba kwenu okuhle. Sikhonza nabantwana bakaNkulunkulu abasizwe abathi abanandaba ayisebenzi le. 1 Corinthians chapter 8. 1 Corinthians chapter 8. Kunevesi engilifunayo lapha. 1 Corinthians chapter 8. Afunda verse number 9. 1 Corinthians chapter 8 lapha awucheck verse number 9. Athi verse number 9 qaphelani kodwa ufuna ilungelo lenu libe sikhubekisa baba buthakathaka. Shothi ke mase ukholwa ezinye zezinto ukuthi une freedom yokudla noma yini yokugqoka noma kanjani. Kodwa qaphela ukuthi le freedom yakho mangabikho abantu abalimalayo ngayo. La ekukholweni ukugqoka kwakho uba neconcern ngabanye abantu ukuthi mangigqoke kanje akekho yini umzalwane olimele. Umphostoli Paul la ukhuluma nebandla laseCorinth concerning indaba yokudla ukuthi okuhlatshelwa amadlozi nani siyazi ukuthi uNkulunkulu yedwa akunankulunkulu noma uthi abakhona uNkulunkulu kodwa uyedwa uNkulunkulu. Usethi ukudla kusondeza umuntu enkosini futhi akhipha umuntu enkosini. Bese kodwa ke as much as sine freedom yokudla noma yini kodwa lokho kudla qaphelani ukuthi manidla lokhu kudla okuhlatshelwa izithombe okuhlatshelwa amadlozi mangabikho umzalwane olimalayo uma ekubona wena uhlele ekudleni okuhlatshelwa izithombe. Ngamanye amagama noma unayo freedom ukugqoka noma kanjani, noma unayo freedom yokufaka namaring, ukufaka nama necklace yokugqoka noma yini othanda ukuyigqoka, kodwa ekukholweni la embusweni kwabo Jesu uba neconcern yokulimala komuntu oseduze kwakho. Ivangeli lombuso ayikho lento ukuthi akunandaba. Uba nendaba la uthi abekhe nabalimalayo uma bengibona nginje. Kuneklasi salibalekelayo akwakumele singena kulona la khona abatshelwa abazalwa umuntu mase ukholwa awusayiphileli wena uphilela yena wakufelayo. Impilo yakho ingabe nemibuzo kubantu abakubhekile. Nohambo lokho elibheke emshadweni lingashiya ama question mark kwabantu abakubhekile ngoba kulombuso kuphilwa kanjalo. Uthi verse number 10 wakhona ngokuba uma umuntu ekubona wena unokwazi uhlezi ekudleni etempeleni lezithombe unembeza waloyo usebuthakathaka uyakudideka. Akaye kudideka yini aze adle ukuhlatshelwa izithombe na khona obuthakathaka useya bubha ngenxa yokwazi kwakho ungumzalwane ofileyo kuKristu. Verse number 12 kanjalo uma nona kubazalwane nilimaza unembeza wabo
ebuthakathakeni niyona kuKristu. Uyabona ukuthi kuyisono ukuthi kunabazalwane abalimalayo ngenxa yakho, ngenxa yefreedom yakho. Awutshelwanga ukuthi ungabikho abazalwane abalimalayo ngawe. Uthi mina ngi-straight talk. Uyafundiswa nokukhuluma. Ufundiswa ukuthi ungakhulumi kanje ulimaza abazalwane. Bakutshela bathi mama indlela okhuluma ngayo abazalwane bayalimala uthi wena u-straight talk. Lithi iBhayibheli uthi umpostoli Paul asifunda khona uthi mawukhuluma kuba khona ulimalayo, ulimaza unembeza wona yona. Awukwazi ukwenza noma yini kuba khona abazalwane abalimalayo ngendlela ogqoka ngayo, ngendlela okhuluma ngayo, ngendlela uyiphatha ngayo. Uma bathi bayakhuza uthi wena awunandaba. Uma bathi bakhuza uthi niyehlulele. Kunehlasa walijambayo. That's why ivangeli lakho lingawe. Awunandaba nomuntu oseduze kwakho, awunandaba nokulimala kwabanye abazalwane, awunandaba nezingane ezibuka nezibukela kuwena, nezezwayo ukuthi wamithisa osisi waphikizisa ukuthi abamithiswa nguwena. Awunandaba nabantu abezwayo ukuthi wena uyakholwa kodwa kunengane oyimithisayo, kunengane olala nayo. You don't care abantu abaseduze kwakho fika lo lidaba endlebeni zabo. Lithi iBhayibheli ubani lilimaza abanye abantu niyona kuNkulunkulu. Ukube kwahamba kwafika endlebeni zakho ngabe unandaba nabanye abantu. In this kingdom mawususindisiwe awusayiphileli wena njengomuntu odrive imoto emgwaqeni, ubuka lo phambi kwakho osemaceleni osemva kwakho. Awukwazi ukubreaka noma kanjani, awukwazi uovertake noma kanjani. In this kingdom uba nendaba nabanye abantu. Ile class labantu abaningi ababaleka. That's why sinabantu abathi mina nginandaba. Unendaba kulombuso. Ngofuna siyotshela nabefundisi benu ukuthi amaringi enu ayasilimaza. Njobe silimaza nilimaza unembeza wethu. Niyenza singakhonsi ngokuphelele kuNkulunkulu. Ayikho lothi umuntu akanako kwakhe. Kulombuso lo akekho umuntu onako kwakhe. Siyasho ukuthi amaringi enu ayasilimaza. Na uma wazi ke ukuthi kulombuso uma kukhona into eyilimaza umzalwane uyayisusa ngoba niyona kuNkulunkulu. Ngaba abaqhubeki bawafaka amaringi. Siyabatshela ukuthi lesi ikhafu enifakayo siyasilimaza embusweni. Zishiya nemibuzo lesi ikhafu ngoba kunala ilandwa khona siyothandazela nikezwe amandla. Nithi nina ithandazelwa ngezenu ayilandanga kulezi inyanga. Phone ifakela ngoba ziyasilimaza. Ukube balithola iklasi kwabona ngaba bayazi ukuthi uma umzalwane eqhubeka ngaloko kwenzayo kuyeke. Ngaba baqhubeki bawafaka amaringi, ngaba kusibona abashoyo ukuthi asinandaba. Uba nendaba kulombuso. Uma sichaza ukuthi lamaringi asilimaza uyakuyeka. Uma bazalwane bakutshela emabhulukwe lamabhulukwe agqoka asilimaza uyakuyeka. Lithi iBhayibheli uma umzalwane elimala ngenxa yakho uyona kuNkulunkulu. Uqhamuka phi la khona kuba nabazalwane mina anginandaba. Why? Because awutshelwanga ukuthi ukuphila kwakho awusayiphileli wena. Phila na uma noma uba useduze kwakho. Kunini sibatshela labefundisi lamaringi anembuzo. Kunini sibatshela amanecklace eniwagoqani wafaka la asilimaza. Kunini sibatshela eziphambane egcwele emasontweni asikhonzisa kabi. Uma kungasho lutho nezisusi nga bathi abanandaba. Kunendaba kulombuso. Kulombuso kunendaba. Awuqhubeka unento elimaza umunye umzalwane ngabunandaba. Unkosikazi wakho ethi wena le ndaba ukujwelana nalo mama ujwelana nale ntombazana kuyangilimaza emoyeni. Umkholo usindisiwe ukulimala komzalwane kumele ukuthatha serious ngoba lento ishithi imphatha ka mawukholo usindisiwe awukwazi ukuqhubeka nale ntombazana uthi ngisebenza naye. Unkosikazi wakhe utshela ukuthi kodwa ayingiphathi kabi kahle le ndaba yakho nale ntombazana. Othi umngani wakho uthi ukhonza naye enehlane enyuka nifonela noma kanjani. Akakwazi ukuthi unomndeni, akakwazi ukuthi wena ubaba omuzi ekufonela noma yinini. Osabathi uyachazela unkosikazi wakho uthi wena ukuthi ulimaza into encane. Uyachazela ukuthi iyangilimaza. Pho wena mawukholwa awukuyeki ngani? Akuyeki ngani? Cha kuthi nje mina wena uyashesha ukuthunukala, ngiyashesha ukuthunukala. That's why uzokutshela ukuthi yangilimaza indaba yakho nale ntombazana. Awunandaba. Ngoba ukulimala komunye umzalwane akunandaba kuwena as long wena u-right wena. Ukuthi u-right ukuthi wena nalowo muntu anithandani nani makwaziwa wena it's fine kodwa ngithi oseduze kwakuya kutshela ukuthi indaba yakho nale ntombazane iyangilimaza. So ke lithi iBhayibheli ke uverse number ubando 10 11 khona obuthakathaka
useyabhubha ngenxa yokwazi kwakho. Umzalwane ofileyo kuKristu. Kanjalo uma uverse number 12 kanjalo uma noma umzalwane kubazalwane nilimaza unembeza wabo ababuthakathaka niyona kuKristu. Kunezimpi eziliwa namhlanje ziliwa ubaba ekhuluma nonkosikazi wakhe ukuthi labafana bangabangani bakho usibani bani wena unkosikazi womuntu. Hayi baba lona umngani wami umngani wakho kanjani ngoba wona unkosikazi wami labafana bakujwayele kangaka abakhuluma noma kanjani abahlala bakunikeza ama lift. I'm not comfortable. Awuzethembe nawe iba indoda ozethemba. No ayikuthi angizethemba unembeza wami uyangilahla angibi nokuthula uyangilimaza ngoba ngiyakuchazela ukuthi I'm not happy ngale crew yabafana abaseduze kwakho ngoba ngumuntu wesilisa ngiyamazi umuntu wesilisa uyolisebenzisa ithuba noma yini imhla walithola and ngiyakutshela nje unkosikazi wami ukuthi I'm not comfortable ngale crew yakho nalabefundisi baka wehla wenyuka nabo nigijima amatende nilale emotweni ningabuyi. I'm not comfortable. Athi ukuthi akazethembi kumele uzethemba. Ngiyakuchazela nje. Uma nilimaza unembeza womunye umzalwane ithi iBhayibheli niyona kuNkulunkulu. Iclass leli okwakumele utshelwe lona before uzoba umuntu okwazi ukuyiphendula. Cha mina Nkosi yami ngiyomtshela akakwazi phela ukungitshela ukuthi ngihambe nobani uyakuchazela ukuthi akekho comfortable ngalo hlobo lwabantu oyisurround nabo. Kulombuso lo esikuwona makukhona okulimaza abazalwane siyakuyeka. Ukuyeka noma ukuthanda. Ngoba lithi iBhayibheli uKristu maefa wafela thina. Lithi iBhayibheli ukuze abaphilayo ukuyithi labo mase siphila asabe sisayiphilela thina. So ayikho into esiyenza ngenhloso ukuthi senzela thina kodwa siphilela yena wasifelayo. So sikwazi ukuphilela yena kodwa silimaza abantu bakhe. Kodwa sinabantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe abangabinandaba nabanye abantu abayicabangela bona nabayiphilela bona. Kuneklasa walijambayo sethuka sukuzwa sokukhuluma sethuka sokubona usushumayela kodwa wangalithola ithuba lokufundisa uhlaliswe phansi udodiswa ufundisa indlela yokukhuluma. uPhilip chapter 2 verse number 29 uthi malingaphumi Efeso chapter 4 verse number 29 malingaphumi nezwe lodwa elibolile emlonyeni kodwa kuba amazwi. chapter 2 Efeso chapter 2 verse number 29 mawungaphumi namazwi abolile emlonyeni kodwa kuba amazwi aswelekile kuze abavezele umusa abalalele. Kuneklasa walijambayo ongakazi uzulithola. Leli klasa lijamba ngoba wena kuphela lijambeni nje umfundisi wakho. Sibona indlela abheva ngayo umfundisi wakho ukuthi unento angayitshelwa ngokube walithola iklasi wayengeka ukutshela lento yakuthi awukwazi ukuyendlini yenkosi ungaphethe lutho ngoba endlini yenkosi vela sihambisa ubukhona bethu. Ukuba umfundisi wakho walithola iqiniso wayengeka athi hamba uyokumashonisa uyofunana nemali ukuze ukwazi ukunikela ngoba ukuba walithola iklasi bezokwazi ukuthi sinikela ngaloko esinako. Asiyikhandi ikweletu. Mawusesontweni yokukhonza ukwazi ukucela imali kwamakhelwane uthi ngicela ukunikela ngoba kumele uvele. Mawungena kuhlala phansi futhi akumele ngufile guilty ukuthi awunakho. Into ekumele kwenza ufile guilty ukuthi ushiya imali endlini uzopretend ngathi awunayo imali unayo. Ukube walithola iklasi umfundisi wakho wayekwenza ukuthi ube free ukuthi siyanikela ngoba sinakho uma singanaka sinikele. Kuneklasi elajampwa abashumayeli abazela evangelini because bafuna incebo bashumayela ukuceba bathengana nezimoto bala bazoxhaphaza wonke umuntu basebenzisa ilungelo abalinikezwe inkosi ukumanipulate impilo zabaningi. Wathi uJesu kubona befundisa labo bashumayela athi yeni iphuwe ngesihle utshela abashumayela athi lento niphethe whether healing deliverance isambulo whatsoever nikuthole mahala mawungabikho khokhayo akhokhelelo ke nikunikezwe yimina. Iklasi lelo uJesu walinikeza abapostoli. Kodwa befundisi bethu namhlanje basulwa emjuluko ngama 150 nama 1000
u150 ngothatha basula umjuluko ngo10,000 because ungayifaki isamfonyo inkomo ebhulayo. Kufundiseke kuhamba ibanga elide kakhulu. I-direction ibalulekile kakhulu kunespeed. Baningi abantu abashumelayo namhlanje kodwa abangafundisekanga. Kuneclass abayijamba mbona indlela ekhuluma ngayo. Khuluma phambi kwabantu abadala ufaka izandla emakhikhini ukuthi uyashumela iverse unalo lo muntu lo. Kodwa kuneclass angalithola ngokufundiseka. Umuzwa noma ekhuluma baningi esibabona momba ikhuluma ukuthi ukufundiseka la kungekho. Unali iverse impela esambulwazi kodwa akakwazi ukukhuluma nomuntu omdala. Sebabona abaningi amavideo nakababumswele uthi umuntu omdala eguqe ngeenyawo yena mange ngezathi ekhipha imali bonke unayo imali impela uyanikela impela siyambona uyanikela kodwa ayifundisekile lenkaba umuzwe endlela ukukhuluma ngano umuntu omdala uthi ya uyaphila ngoba safundiswa ukuthi umuntu omdala mawukhuluma namkhulu ukhuluma kuye eningini akwazi umuntu omdala ukukhuluma uthi unjani. Sasifundisa ukuthi umuntu omdala makhulumana ngathi khulumana eningini niyaphila yini kwakuyindlela yokuhlonipha. Number 2 uma uhlanganisa izandla noma uhlanganisa amadolo that's why umuntu ekubingela umbona efaka isandla la isign ye respect ukuthi kuba sengathi ukubingela ngezandla lezo ngoba imfundiso ihamba ibanga elide. Safundiswa ukukhulu ukuthi uma uhlanganisa izandla ukubingela umuntu omdala isign yokuhlonipha. Uma ugobisa umhlana uyahlonipha. Uma ubingela umuntu omdala ubamba lesisandla kusho ukuthi uyamhlonipha. Kwakunendlela ukukhuluma okuchaza umbona noma semdala ukuthi ukhona iclass lo muntu walijamba ngoba ukufundiseka kuhamba ibanga elide. Umuntu wafundiseka noma semdala umbona noma ekunikeza into umuthi kuba sengathi kuhlonipha yena emdala. Uma kukhona into esaba nebhadi ngayo kulombuso wethu kaKristu ila khona saphatha amabibi ame emapulpit engafundisekanga. Ame kuphela ukuthi yasazi isiGreek nesiHebheru nezambulo kodwa umusa zoba sustain endaweni abahleli kuyona abanganawo. Abakwazi nokuaddress abantu abayakwazi nendlela yokukhuluma nabanye abantu. Abakwazi ukuthi umuntu omdala uyahlonishwa abakwazi umuzwe endlela enza ngayo ukuthi khona into yashodala namantombazana avutha phambili ahlaza yek. Sakhula thina kukhona ubhuti nosisi sasingabizana namagama abanye kwathatha isikhathi mazi ukuthi ubani igama lakhe. Namhlanje siphethe amahlathi abantu abathi yini nina nifuna ukubizwa ngobhuti noJesu asikaze sathi baba uJesu ngoba lento leyo yokudelela igcina abafuna ukuzoyifaka nendleni yokukholwa inhlonipho bese ngathi lempilo esemgwaqeni yona impilo yokuphilwa ngayo nasendlini yokukholwa. Lento yo brothers and sisters kwakungachaza ukuthi ubhuti umuntu oshadile noma ubhuti umuntu ongashadanga. Brothers and sisters kwakuyindlela yokuhloniphana. In this kingdom ubhuti nosisi indlela abazalwane bebizana nga yayingekabi bikho lentweni ukubizana ngama-title ukuthi udokotela upostoli yayingabikho ngoba lento kuba udokotela ukuba umpostoli ngoba nani no ithulusi lami lokusebenza akwazi ukumbiza mangifika ekhaya uthi sawubona thisha uyangithuka mangupastor ngokwe office engisebenza kulona. Angikwazi ukuthi mawusubingelela mina uthi sawubona pastor ngeke usungibingelela sawubona phoyisa sawubona dokotela sawubona uyangithuka mawenza njalo osazi nisibongo sakho osazi awalazi igama lakho. Bangakafiki lokho kwama-title so kwakwazi ukuthi abazalwane babizana ngobhuti nosisi brothers and sisters. Kodwa namhlanje sekwama lezi zinto zama-title that's why bayalimala mangekho umbiza ngegama lakhe noma uthi sawubona babuzwane uxabane ukuthi uyamehlisa uyazini ukuthi akasena ubabuzwane umpostoli ngoba kuneclass eladukayo ukuthi noma ubani ongakwehlisa kubizwa noma kanjani ngeke kushintshe ukuthi wena ubani. Iclass eladuka elinye abazalwane abangalitholanga kakhulukazi abashumayeli elele kampostoli Paul athi ngoba sinale nkonzo sahawukelwa asiliphambanisi izwi lenkosi asishumayeli thina befundisi bena balitholanga lelo class banazi izambulo kodwa abatshelwanga ukuthi mawume pulpit mususitshela ngawo afuna ukwazi lutho ngawo. Umpostoli Paul nganquma enhlizweni yami ukuthi ayikho enye into ongeyazi ngaphandle kukaJesu abethele esibambanweni. Abalitholanga leli class abefundisi beni that's why they can spend 30 minutes 1 hour 2 hours esichazela ngayo nonkosikazi wakhe. Asifuna ukwazi lutho ngawo ngoba ayikho iperson eyodwa imoto zakhe nempumelelo yakhe akusifaki indawo. Sifuna ukwazi uJesu yedwa elenge emthini ohlazo. Abalitholanga lelo class.
ukuthi uma umi phambi kwabantu usutshela abantu ngawe. Tshela abantu ngoJesu. Ayikho into ongabafakazela ngayo ngoba nabo lobufakazi basemasontweni kusibona ubufakazi indlela epride yokumanipulate abantu abathile lapho ku-advertise ama-position, advertise izinto eniyiphethe uba ngathi kuyafakaza kanti kubanga umsindo. Uma umuntu ethi uyafakaza ufuna ukwazi uJesu, fakaza ngoJesu esiza umuntu. Uthi ngangiswa nesibi ngezayo enkosini kwathi ngegama likaJesu ngathola ukuphumula wezumthandazo wami wangithethela. Ilokho sifuna ukwazi mawuthiwa uyafakaza ngoKristu, asifuna ukwazi imoto zakho, asifuna ukwazi abayingane zakho nengane engakho ushade bani usebenza kuphi, asifuna ukwazi lutho ngawo. Ukube walithola iklasi lokuma lokufundiswa ozwazi ukuthi wathi wasitshela ngawo nonkosikazi wakho nemoto zakho nezindlu zakho khona iklasi walijambayo. Ngoba sinale nkonzo sahawukelo uPeter weshadile, uPeter enonkosikazi. Bible lonke akukho nevesi lilodwa noma ichapter neyodwa uPeter wakhe wathi uthi fahla kancane ngomkakhe, ngoba there was no need ukuthi sazi ngonkosikazi wakhe. Nokuba siyazi ukuthi wayeshadile uPeter, siyazi ngokuthi lithi iBhayibheli uPetru uJesu hamba nabapostoli bandlule emzini kaPetru noma kwabo Petru, umkhwekazi kaPetru wayegula. Ila sazi khona ukuvela legama uthi umkhwekazi kaPetru. Awu, kanti uPetru wayenomkhwekazi kanti sothi wayenonkosikazi. Sazi lo ukuthi wanengane kanje sewungawuthole emlandweni masuthi uyagubha kwabantu abenza research, kodwa kwakungenasidingo ukuthi kufakwe kugospel ukuthi uPetru wayehlalaphi enobani. Kuneclass elasalayo nakubashumayeli lokuthi betshelwa ukuthi musukumanipulate abantu for your own benefit. Umpostoli Paulo eEfesu wahlala khona 3 years. 3. Ofunda uzenzo chapter 20 wahlala eEfesu Paulo 3 years. Lithi iBhayibheli wathi akathathanga imali yamuntu khona ewumpostoli. Lithi iBhayibheli angithathanga silver leni, ngithathanga golidi lena, akathathanga lutho for 3 years. Uthi nina nofakazi bami kusho uPaulo, nofakazi bami ukuthi ngaqhubeka ngayisebenzela ngezandla zami ukunakekela idingo zami nabantu engangihamba nabo. Uthi but I know emveni kokuhamba kwami kuyofika amadoda angawuhawukela umhlambi kaNkulunkulu. Kuyofika abantu abane-concern mababona abantu abawu-1000, babona ama-1000 kothenga iy'moto, ngoba namhlanje uma kufika abazalwane bakhategorizwa ngendlela abasebenza ukuthi basebenza kuphi, abanandaba nemphefumulo yabo. But kunento engafundiswanga abashumayeli. Umpostoli Paulo mechaza indaba yomnikelo uyayicacisa lento ukuthi akekho empini ngezakhe ikhale. Uthi inkomo ayifakwe isamfonyo mayibhula. Uthi nathi esihlanganyela nani, uthi nani, uthi thina ngaba sihlanganyela nani ezintweni zonke ezinhle ezenu. Ngamagama thina esishumela ivangeli esitshala kunina emoyeni, nina kumele nitshala kithi enyameni. Besathi umpostoli Paulo as much as nginalo lelo lungelo, before asho leso statement uthi inkosi imisile ukuthi abashumela ivangeli bazophila ngalo. Ophatha temple udla kwetempele noma ku-altar udla kwe-altar, bekhota from Old Testament ukuthi abapriest bebephila ngeminikelo eyithathwa mokuhlatshiwe kunesabelo ezithile zayithathwa kwakuwukudla kwabo. Bese kodwa ngisebenzisanga lelo lungelo. Ngabe bafethu ngisekhona yini? Ngisebenzisanga lelo lungelo ukuze ivangeli lingathiyeki. Khona iclass bashumayeli bethu abangalitholanga. That's why kulula kakhulu ukuthi sihamba simanipulate abazalwane ngoba sibiziwe. Kulula kakhulu abantu bathi ngibizelwe ukuzomemezela ivangeli ayeke umsebenzi, etshela ingqondo ukuthi ukondlwa abazalwane. Sike sakhuluma emini la
ukuthi uma ulindele ukondliwa abazalwane woyazi ukuthi akukhulumeki uma unesinkwa emlonyeni. Abantu bayakhathala abantu. Uzokwenzela kabili kathathu kusasa yoba sebalisa. Ma uyimisela ukushumela a true gospel, a genuine gospel, zifundise empilweni ukuthi yenza something wazi ukulala udlile. Abantu bayakhathala. Lezi zinto abangatshelwa ngabantu ukuthiwa uma unama skills sebenzisa iskill sakho ukuthi ukwazi ukukhanda amathuba omsebenzi. Kune class esayijambayo thina njengabazalwane nabashumayeli bethu. La khona kumanipulate abantu kumukela noma ubani. Uyazi ukuthi in the Old Testament, masikhuluma ngokweshumi in the Old Testament, umuntu wayengaphandle kwesizwe sakwa-Israyeli wayengavumelekile ukukhipha kweshumi. Sekukuningi. Umuntu ongaphandle kwesizwe sakwa-Israyeli wayengavumelekile ukukhipha kweshumi. Lokho kwakuchaza ukuthi awukwazi ukuthatha isibusiso esizweni ongabhilongi kusona. Kodwa namhlanje kuneminikelo esiyimukela kubantu abangakholwa bathi banakekela imisebenzi kaNkuluNkulu kanti bazotshala imithi, batshala iziqalekise embusweni kaNkuluNkulu, ngoba lezi imali iphuma embusweni obumnyama. Ngoba siyathanda ukukhangeza singazi nokuthi ivelapha, asinano umoya. Kunezinto, kuneclass abazalwana salijambayo ukuthi asihambe sikhangeza. Akusizona zonke izimali sihamba siyithatha, ezinye izimali zeqhamuka embusweni obumnyama so that kuzomanipulate umbuso esikhonza kuwona. Kule class thina salibalekelayo kube safunda kahle ibandla, sasingeke sihambe sikhangezela uhulumeni ukuthi asakhele izindlo zokukhonza. Ngeke. Ayikho imali ongakholwa sasingihamba sikhangeza ukuthi azokwakha isonto yena ngakholwa. Sikhangeza ngoba sibona imali. Kunemali enqatshwayo, ngiyabonga. Because we understand ukuthi lezi imali eqhamuka komunye umbuso. Kodwa mhlawumbe uzotshela ukuthi uNkulunkulu wethu landa ingcebo ethu kusebumnyameni enikeza abantwana bakhe. Bachaza ukuthi ambane othatha ingoma izimali zama Illuminati nyaka ngazamabandla. That's why ama product aphuma kulamabandla akhandwe ilezi imali zobumnyama. Aba product akhona ukugula, ubufebe kuyazalwa ngoba vele isisekelo esakhelwe lisonto seqhamuka embusweni obumnyama. Kunezinto abazalwana abangayimukelisa ukuthi lezi imali sihamba siyithanda siyithatha kwesinye isikhathi senza isikhanda ama covenant nombuso obumnyama ngezimali. Bengeka befundisi bambe bakhangeza noma bapha befundisa bayokutshela ukuthi hayi ngiright. Umbono umuntu uyayidinga lento athi ngiyabonga. Ngoba eyazi ukuthi kunosizo ungalamukeli ngoba usukwazi ukuthi iqhamuka kuphi. Sihamba siphaphathela nezinyanga, sisupportwa yizo inyanga. Izona ezisithengele imoto. Kune class. Kwake kwafika abapostoli, bake kwafika indoda lapha ukuthi uSimiyoni. Ithi iBhayibheli yaqhamuka nesamba semali. Bona abapostoli ithi iBhayibheli yayizofuna ukuzotapha ogcobeni. Yathi by faith ngiyathatha lento yenu. Kube yafika kithi kulesi sikhathi ngawa sathandaza njengebandla sibabazi amandla amakhulu uNkulunkulu uyasebenza kuze kwathinteka nomuntu athi uyayifuna lento kuphila. Ithi iBhayibheli abapostoli bathi yathi iqhamuka nesamba semali iphethe isaka lendoda ifuna ukutapha ogcobeni lwemangaliso. Bathi abapostoli ayithengwa lento esiphethe. Hamba uyoshona nemali yakho. Hamba uyobhubha nayo. Befundisi bethu laba bamezela ivangeli bamukela kwasana. Ngoba kune class salijamba lokufundisa ukuthi kunezinto ezingenziwe in this kingdom. Abantwana bakaNkulunkulu namhlanje ababusiswa amaculo. Abantwana bakaNkulunkulu namhlanje baspenda ama-hour begida kunokufundiseka. Abaprioritize amaculo kunokushunyayezwa. Uma kushunyayezwa bayozela. Uma kuculwa bayagida. Sigidelwe izangoma nezinyanga endlini yokukholwa. Izwe liphakathi embusweni. Uma sikhuzwa lezi zinto kuba ngathi sihlulela. Abantwana bakaNkulunkulu ethi noma sekholwa amazinya agcwele ogolidi
umbuzo le golide walifakele nenkinga amazinyo yini no efuna ukuchama noma sekholwa uma ukholwa ngempela uyahamba uyalikhipha izinye legolide uma Jesu efika ngempela ngisho usonta ngoba ikhona lento ekushesa ngoba ukuthi I wonder bathini mase ngihleka ngezinye legolide ungamana usala unekephe kunokuthi uhlala uvutha umlilo namazinyo amagolide owa eGibhite ngoba ufuna ukuchama ingane manje lafika kahle izwe lisendlini yokukholwa sikwazi uyikhuza lezi zinto ngoba nabo bonke abantu abasindiswe bagunda amakhaya osisi bethu bakhamba bayokhanda izwe lilakho ngathi womahosha motho abakuthi kodwa hlukane ezweni ngeke sikwazi ukubakhuza uba ngathi siyehlulela masifuna ukukhipha izwe endlini yokukholwa kunento singafunanga ukuyifundiswa kuze kube namhlanje osisi bethu bayayiqhubekela bayilalela nabafana abangakholwa akuyinkinga kusona inkinga kubona not knowing ukuthi bakhanda ivumelwano nombuso obumnyama lithi iBhayibheli ohlangana nenkosi baba moya munye kodwa lala nasifebe babamphefu babanyamanye naso abatshelwanga ukuthi akwenziwe kunezinto ezingenziwa kuneminyango oyivulayo akanandaba banesibindi kolala nomfana ofaka ama-T-bags okhalweni ushupile emzimbeni ngathi usebenza kwa-Eskom ashawa na uvalo ukuthi ngikholwa ngisindisiwe ngumntwana kaNkulunkulu osindisiwe banesibindi ukhumula iphentini lala nomfana ophuzana nembiza akanandaba osisi bethu abanandaba walala nabafana amazinyo abrown babhemana nensango baphuzana notshwala banukana nogwayi they don't care ngoba kunento abangatshelwanga yona ukuthi zithande ukuqala so that ungadayisi ngobuzukulu bakungadayisi ngegugu uNkulunkulu akwenza lona la kuthintita khona ukhiphe emnyameni wakwenza ngoba umntwana wakhe uthathe serious lo ukuthi noma ubana kwenza akubona ube easy target namantombazana ay easy target noma sekholwe esindisiwe why because abalitholanga ithuba umhlabathi besindisa okuhlalwa phansi ukuthi hluka manje ezweni kunomama abashadile bayi easy target eshade njalo unkosikazi womuntu kodwa easy target usheleka kalula unkosikazi womuntu ofaka iringe kodwa ngibona indlela egqoke ngayo kungacaci ukuthi umama noma intombazana endlela ehleka ngayo nje bandla lethu liyinhlekisa labantu abathi basindisiwe baze badlulwe ezinye izinkolo hamba ubuka abakwalikhanyana buka omama bakhona bagqoka kanjani hamba ubuka abakwashembe buka omama bakhona bagqoka kanjani hamba ubuka abakwamasango buka omama bakhona bagqoka kanjani amantombazana bakhona bagqoka kanjani hamba endlini yokukholwa bagqoka izikete ezisefekile abafana bakhona uvela neinduku ngaphandle bafaka ama-skin jean lamabhuluku akhona ngathi amasokisi ngoba bane-freedom ubona ukuphila emanyaleni kuba ngathi kuseGibhite ngathi siphile eBhabhiloni umoya kaJezebeli opharethe endlini yokukholwa ngeke silikhuza izwe ngoba abafuna ukutshela ngoba bane-freedom. It's when we realize ukuthi sihamba ibanga elide nalabo bazalwane kodwa kunento singabatshelanga yona ukuthi singukukhanya kwezwe muzo ongcwele ohle wakhe phezulu kwentaba sisibani thina sibeke phezulu kwentaba khanya kwethu ukhanyisela wonke umuntu akumele ngqoka noma kanjani kumele wehluke akunandaba ukuthi ivangeli laseGoli linjani nandaba lasePitori wena wehluka choose ukwehluka uthi angikwazi ukuyipintsha ngamabhuluku ukubonakala wonke umzimba wami amathanga ame angikwazi ukwenza lento le abaseBhabhiloni amadodana kaFaro amadodana aseBhabhiloni agqoka ngalendlela nami ngisindisiwe ngikala ngalendlela bese ngithi there's nothing wrong iBhabhiloni lisendlini enkosi bese kuba ngathi everything is okay it's not okay. Uthi uPeter ngencenga bazalwane ukuthi nibe nenkambe enhle kwabezizwe noma thiwa bayanihlela alibuyi ivangeli lakho nosisibethu abakwazi ukugqoka alibuyi ivangeli lethu la khona wonke umuntu nongakholwa ehalela ukuyoshada amantombazane ekholwayo engasiwone easy target angahamba veza imtsintsila namabele bese the end of the day ngiyakholwa angabusiswa abafana ngoba badrive amagalofu liyabhubha izwi likaNkulunkulu ngoba nabashumela ivangeli they are not willing tshela abazalwane iqiniso ukuthi asimvezanga kahle uJesu phakathi kwabezizwe
safika eBhabhiloni saphila njengabo. Bathi bethunjiwe abantwana bakwaIsrayeli baseBhabhiloni banqaba ukuphila impilo yaseBhabhiloni. Kwana noma sebetsheliwe ukuthi asicela siculela amaculo yaseSayoni nanidumisa ngabathi asikwazi ukudumisa iculo likaJehova ezweni lokuthunjwa. Ngamanye amagama babezama ukuchaza ukuthi asikwazi ukucula into yobungcwele siyicule eBhabhiloni ezweni lamanyana. They refuse to act ngathi basendaweni eright kanti basendaweni errong. iBhabhiloni esendlini yenkosi sicula lamaculo everywhere. Le vangeli likwenza ungahluki kunabo bonke abantu. Khona usingisiwe emotweni zakho hamba ugidela umaskando ushaya ungabi nankinga ungashawa uvalo kodwa by so doing I'm not representing my kingdom. Kuba ngathi ku right. Simvezanga kahle uJesu ezweni lakithi. Umpostoli Peter uPawulu ivangeli likaNkulunkulu yahlanjalazwa kwabezizwe ngenxa yenu. Thi nani nina nithi ungebiwe niyeba. Kuyibhada likho ivangeli sesishumela libe namandla ngoba laba sishumela kanye nabasidayiswa yibona. Shado wethu baphuma labo shada abantu abangakhona boshada nezinyanga. Nabo bani obani labo lokulukuzana prophetess disorder iningi endlini yokukholwa idalwa abantu abathi basindisiwe ngoba bethi bekholwa bafuna ukuqhubeka baphila izwe. Apostoli Paul tinyancenga abazalwa ngobubele bukaNkulunkulu. Ingqondweni eguqula ukuze nikwazi ukuhlolisisa kwintando kaNkulunkulu. Ningalilingisi lelizwe emkhubeni ngoba lelizwe linemikhuba yokugqoka kwalo. Lelizwe linemikhuba yokukhuluma. Lelizwe linemikhuba yemshado. Kunendlela ababheva ngayo ezweni. Ayikwazi nemishado yamakholwa ibheva indlela izwe liphila ngabheva ngayo. Kuyadivorcewa namhlanje ngoba nale mshado makushadwa kwakushadwa lama hips, kwakushadwa izimali nezimoto. It was not for the purpose of this kingdom from the beginning. That's why ngeke sustain. Now sifuna abantu bazi ukungena emshadweni kuyinkonzo. Ashadeli khona myself. Ivangeli kaNkulunkulu yahlanjalazwa kwabezizwe ngenxa yethu ngoba thina simemezela ivangeli sibuya siyaliphika futhi. Kube ngathi ku right. Abanye bethu sasikhola ivangeli le right emakhaya konakala sifike edrobheni. Sathola inkunzi eziphila noma kanjani nathi sa adjust kube ngathi siya upgrade kanti indlela ethu yokuduka. Ngoba ukufa isono masukubamba siqala sukulimaza siqala siyakususa la khona usizakala khona kube ngathi sikudonsela ehlane sikususa endaweni la khona kubantu abazokukhuza kubantu abazokutshela sifuna ukuassociate nabantu abazothi right way sikususa kulabantu abakutshela ukuthi awugqokile kahle. Umsebenzi wasonto oqala sizokususa kubantu abazokukhuza ukuze mase ushaka usehlane usi rejecta wena ube namahloni ukubuyela endaweni eright. Sanibona kune class la khona sanibalekelayo ensukwini zokusindiswa kwethu, and then it seems like everything is okay. It's not okay. It's a piece of advice for everyone. I'm encouraging everyone olalela la namhlanje ebusuku ukuthi somewhere somehow ulidayisile iqiniso ngenxa ufuna ukwamukeleka. Somewhere somehow ulidayisile iqiniso ngenxa ufuna ukuthandwa. Akukho right. Deep down your heart you know ukuthi akusuwe lo. Wena wongagqoki ngalendlela. Wafika so wabona abanye baphila noma kanjani. iBhayibheli uyezwa noma ugqokile ukuthi ngagqoka ngathi ngisifebenyana nje semfana. Ngagqoka ngathi isifebenyana esinzima. Wonke nje wena uyamdayisa uKristu izulu. iBhayibheli asibe nenkambo enhle phakathi kwabezizwe. Asirepresent izwe esisuka kulo. Wonke nje Gibhithe liyakubusa. Wangashumayela ivangeli loshumayela namhlanje that everything's okay, it's not okay. Asikwazi ukuthi sithi ngabantwana bokukhanya kodwa iBhabhiloni lisendlini yokukholwa. Umoya kaJezebeli ubamba amantombazane bamba omama. Umama umuntu, umnkosikazi womuntu. Baza nalobo baba bangayithandi lento yokukholwa ngoba nivela nibe sex inkosikazi womuntu abe sex bathi abangakholwa bahlonipheke. Ngeke bafethu. This is not the gospel. Bahamba nquno mama basindisiwe.
iBhabhiloni lisiphethe. Hayi. Ke wafethu. Kodwa uyabuya uJesu. uNkulunkulu uyabaza bangabanga. Ngiyacela ngiyakuncenga kuphela bukaNkulunkulu. Ngicela. Lali right lela vangeli ungakatholi lelo liphethe namhla. Buyela kulela vangeli. Ngiyacela. Hamba kuwo wonke amasonto, buka labantu abathi bayakhola, babuke everywhere, babuke kuma social media, babuke emabandleni abezwani kwabona, bahamba nqunu bebodwa. Akunhlamba kumaqili. Kuma social la kuma inbox yabo laba bashumayeli baya consult ufaka imali uma ufuna ukukhuluma nayo. La ngenjeni ivangeli. iBhabhiloni sendlini yenkosi. iBhabhiloni sendlini yenkosi ifike nabantu abaqhamuka ukuyothwala. They know ukuthi bayesogweni vele. Bafika bayethe ngathi balethe freedom but everything is okay. It's not okay. uNkulunkulu akahlekwa. Lokhu umuntu akutshalayo lokho ayokuvuna. iBhabhiloni kwenzile lokhu ungathula. Sikwazi ukubamba abazalwana abayibahlathi ngalendlela. Abazalwana abahamba nqunu emphakathini. Abazalwana abadakwayo phakathi kwabantu. The end of the day si expect ukuthi abantu abakhona. Sishintshe abafana emphakathini. Osisibethe abakholwa bashintshe imoto phakathi kwabantu abakholwayo. The end of the day kusasa metendeni athi nawe uyakholwa usindisiwe. uNkulunkulu akahlekwa. Lokhu umuntu akutshalayo khona yokuvuna. Asimelanga kahle simrepresentanga kahle uJesu kulesi sizukulwane. neBhabhiloni lingcono kakhulu kunathi. Nalezi ingane egijima ngaphandle zizendlini yokukholwa zifika zilinyazwe yibo abashumela bayimithisa baphika ingane. Kube ngathi ku-right. This thing is not a gospel. Nina nesizwe singcwele ubupriest bobukhosi. Kuba ngathi sekujwayelekile ebandleni la khona ukuthi ulo ujola nalo la ujola nalo vele emasontweni ethu kuyajolwana kube ngathi kusemthethweni. Kuyadakwa kuyaphuzwana kuyamithiswana kuphikwana nezisu kube ngathi yona impilo yakhona. Abafundisi bakhona bayayilala lesingane kube ngathi ku-right. This is not the gospel. This is not the gospel. This is not the gospel. And njengoba ngikhuluma kanje uMangcwele uyakhuluma kuya kufakazela ukuthi wena uyamdayisa uJesu. And uSathane wenze show ukuthi uyawubulala unembeza wakho. Ukuthi lamanyala uqhubeka wayenza ungayisoli ungashawa uvalo ungamnandaba ukuthi abantu bathini uthi umuntu nomuntu akanaka indaba zakhe. Samdayisa uJesu abantu babhekile kunabantu abangeke bakholwa uma bebuka wena. Asimvezanga kahle uJesu kulesi sizukulwane. Asiphilanga iqiniso, asikhulumanga iqiniso, saphila amanga ngendlela esigqoka ngayo, ngendlela esiphatha ngayo, ngendlela esishumela ngayo. Sibalimaze noma sebasendaweni yokukholwa. Yabuya uKristu. Ngeke siqhubeka sibe yihlathi. Ngeke siqhubeka iGibhithe liphila phakathi kwethu. Kube ngathi singamadodana kaFaro eGibhithe sivezana nemitsitsile liveza namabele. Kube ngathi ku-right akukho right. Simelanga kahle uJesu. uNkulunkulu uyabaza bangabanga. Yabaza bangabanga uJesu. It's a piece of advice for everyone namhlanje ebusuku. Ngiyacela uyalazi ivangeli futhi nonembeza wakufakaza uyazi ukuthi lento akusivangeli. Phumane emkhubeni yabo. iBhabhiloni uthanda izwe nezinto ezikhona ezweni uyisitha senkosi ebuyayo.
phumane ezintweni zasezweni. Banye badesa ngeqiniso ngenxa yokulamba kunosisi bethu abashade namadoda athwele ngenxa yemali ngamane kuhlupheka azabuya uKristu masibalele enhluphekweni sohlupheka kuze kubuye uJesu. Siswami uyalazi iqiniso le ndoda okipite nayo kufanele wena uyakholwa umntwana kaNkulunkulu sinisiwe. This thing has nothing to do nabefundisi bakunesonto lakho. Kunendaba ne-identity yakho nombuso obhilonga kuwona ukuthi you are not supposed to do that. Deep down your heart you know nomoya kaNkulunkulu uyakutshela nomoya ongcwele uyakutshela ukuthi awukwazi ukwenza lento oyenzayo. Ubulala unembezo wakho ubulala nomoya wakho ukwazi ukuba comfortable emkipitweni. You know deep down your heart ukuthi you are not supposed to do that. Inhloso kaSathane ukuthi uenjoy umjolo uze uyofulahlwe. Inhloso kaSathane ukuthi udlala isonto ukuthi ungabuphili ubungcwele. Inhloso kaSathane ukuthi uze ufe fela kulamanyela ungamboni uNkulunkulu. Sibanjwe emjolweni, sibanjwe emangeni, sibanjwe ebuqilini, sibanjwe ezweni. Ngapha siyasonta siyakholwa ukuthi unenhloso ukuthi noma bamemezele kodwa bangabuphili ubungcwele. Thibhabhela uJesu ngosuku lokugcina lomkhosi wasukuma wamemeza athi khona niwomile. Ngathi ngafisa namhlanje ebusuku esasingathi phenduka kulobubi bakho. Ubudlalile ukusonta, udlale kakhulu ukusonta. Kodwa uqhubeke emkhubeni. Buyele ekhaya. Thibhabhela uMoses wakhula. When he was matured enough, Thibhabhela he came back to his senses. Ukuthi angathokozi ethokoziswe ingcebo yaseGibhithe ongasiyona yakhe. Thibhabhela wathi esekhulile uMose wala ukuthi ebiza ukuthi indoda nendodakazi kaFaro. Thibhabhela wakhetha ukuthi aphatheke kabi nabantu bakaNkulunkulu kunokuthokoza isoneno kwesikashana. Thibhabhela walishiya iGibhithe engalisabi ulwaka lenkosi ngoba wayebheka umvuzo omkhulu wayehamba ngathi uyambona ongabonwa. Ujabulela kubizwa ngohani ngoswithe emjolweni knowing very well ukuthi lelo Gibhithe okuhleli kulona li temporary awoni lutho. Sanibonani. Simvezanga kahle uJesu kulesi sizukulwane. Sivelanga kahle. Ngiyamemezela namhlanje ebusuku. Obashumayeli bethu abagijima idirection abangayazi buyele emuva yokuqala phansi. Nkosi sibethu abahleli nabafana baqhubeka bayabazalela bathi bayakholwa yekela lento ubuyele ekhaya. Kungcono uhleke kwesikashana kodwa uyophila impilo ongunaphakade. iBhayibheli lapho ulizwa izwi lenkosi ungayenzi likhuni inhliziyo yakho. Sazi wasikhuluma kanje namhlanje. Kodwa simemezela ukuphenduka esonweni sakho. Ungaphile emanyeleni uzufele kuwo. Siyala, we refuse ufa njengeyiphukuphuku sikholwa. Jesu senze umngaka umsebenzi uzobanjwa izono zomjolo. U refuse. Bakhona namhlanje siyomemeza nabo standards kanye na uthi I refuse to die like a fool. I refuse ukungena emshadweni ngiqhubeka ngibe umama odlala umjolo. Odlala umjolo ka-TikTok, odlala umjolo kuma-social media, oyithathelana nabafana ngikholwa ngisindisiwe. I refuse ukuphila impilo yaseBabylon ngisindisiwe. Akazi uSathane ukuhlekisa ngami nganinikeza ugunya phezu kwempilo yakhe. Ngikwazi ukuhlala utshwala. Sathane ngibamba ngotshwala nje ngibe igundane eliphile emanyeleni liphuzana notshwala libhemana nefu ngikholwa ngisindisiwe. I refuse. Ungavumi ukufela lapho ungavumi. Bakhona yini abantu namhlanje ebusuku abathi ngiyasukuma ngiyayithintile lithi iBhayibheli kwakunamadoda ubalondoda uGehasi namadoda nakho lithi iBhayibheli basesangweni eSamaria bathi siyohlala lana kuyafana noma sihlala siyofa.
khona bofela emanyaleni bangcwaba njengeyiphuphuphu kodwa bekhona besindisiwe. Sibulawa izifo, savula intuba zokuhlupheka ngoba sathi sikholwa siloku sivulana nentuba zomjolo zamanga ubuqili, siphile emanyaleni, siphile impilo yaseBhabhiloni kodwa sithi singabantwana bokukhanya. I refuse to die like a fool. I refuse. Ngeke ngifa njengesiphukupuku ngifele emanyaleni njengempukane. Ngiyala. Ayiphuma lezi intambo ezibophile, ayiphuma. Lezi iwashu nemithi ayiphuma ilahle. Chitha lezi inefu oyibhema ukholwa. Unabantu kumele badelete nje obaba kaBoy mtshele baba Boy ngiyakholwa mina. Ngimthuke kakhulu uNkulunkulu angikwazi. uNkulunkulu akahlekwa. Ngeke umhleke forever. Lokhu umuntu akutshalayo khona yokuvuna. Lithi iBhayibheli zona zabanye siyabalandela abanye zobafica phambili. Akahlekwa uSibakade. Sikwazi ukuqhubeka kulamanyana kube ngathi it's a business as usual. Si attend ama-conference, si attend ama-movement, sihamba nabantu bethu, siyojola nabo, silala nabo. Kube ngathi ku-right. This thing is not okay. Akukho right. Ngempela uyimisela ukufela kulamanyana. Ngempela uyimisela ukufela kulomkipito. Ngempela uyimisela ukufela ubhemana neyinefu, uphuzana notshwala, ubhemana nogwayi. I refuse to die like a fool. Ngiyala ukufa njengesiphukupuku emveni ukuthi uJesu engithintithile wangikhipha emnyameni ngifake ekukhanyeni. Ngiyala ukufela emanyaleni. Ngiyala ukufa njengegundana. iBhayibheli uNkulunkulu mkhulu ngothando uyaphuza ukuthukuthela kodwa akayikusho onesono ukuthi umsulwa. Usobala masingafela kulamanyala lasibheke sogweni. I refuse. Ngiyala ufela emjolweni. Ngeke ngiphila lempilo ngizini ofela khona. Ngiyala. Ngeke ngisokumphuzana notshela umphuzana nogoloko. Ngibonakala umlomo ibomvu lo muntu uyaphuza. Umlomo ibomvu lo muntu uyabhema. Ngiyala ufela emanyaleni. I refuse. Ukuphila impilo yamanga emshadweni wami. I refuse. Nasobuthakathakeni bethu uNkulunkulu ngamandla ethu. Yabanikeza amandla laba abayimisela ukuphenduka nabafuna ukubuyela kuyena ngeqiniso. Ngeke uphila kanje uphila kanje koza kube nini. Ngendlela waphila ngayo usakwazi nokukhuluma ngoba waphila amanga phambi kwa wonke umuntu okwaziyo. In the other side wathi uyakholwa. Kodwa kusukela namhlanje ngoba usaphila ethuba lisekhona. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu umbona kamdeli. Kuhamba naye kuze kube phezu kwethuna. Ngiyakuchallenge namhlanje ebusuku. Njoba ngikhuluma nawe umoya ongcwele uyakufakazela uthi ngempela uyisikhohlakaliso umuntu. uNkulunkulu uyakwazi lokho yithi singakwazi. Nabanye bangakwazi ukuthi when deep down your heart uyazi. And isono singakaze sivunywe asithethelelwe singaphansi kwamashelofu. Abanye ba reject imshado ukuthi baqhubeke baphile kahle emanyeleni omjolo. Mina ngeke ngishade noma ubani kodwa ubhisi uyalalwa. I refuse to die like a fool. I refuse. Ngeke ngiphila noma kanjani. Alikwazi iBhabhiloni ezweni esiphila kulona omahosha mowafica opoyinti bafica bafaka izikete ezincane baveza amabele badayisana nomzimba nasendlini yokukholwa sifica sisibethi bagqoka le ndlela. Yala sisutha ngikwazi ukugqoka ngale ndlela. Kumele noma ubani ufika empilweni yami athi uyangithanda noma athiwa ngaphila liphi impilo kodwa kumele abe proud ngami emveni kwako konke ukwahluleka kwami. Yala. Funa simemezela kuba sesibethu iconfidence akayidalwa yinwele. Akusona inwele ezikwenza ube muhle. Akusona imakeup ekwenza ube muhle. Awudalwa ngamacici ukuthi ube muhle. Umuhle ngendlela uNkulunkulu akudale ngayo. Khona ukuthanda nje obunje. iBhabhiloni lapha ngaphandle, iBhabhiloni ligcwele lapha phandle bayayipenda abantu bamnyama babomvu nesandleni okukhona uthola ama-fake yabantu. Bathi uma babona ngathi ama-yellow bone kanti ama-fake baphila impilo engamanga.
Shothi uNkulunkulu wayenza uphutho wayenza iphutha mayekwenza ube mnyama. Akukho right. Alright. Masingathola ababili abathathu namhlanje ebusuku abathi I refuse to die like a fool. The one wazi njengoba ngikhuluma uMongcolo yakufakazela I'm telling you. Mababili abathathu mawuyedwa ephenduko libakhona inhloko enkulu ezulu. Namhlanje ufuna sibiza altar call siphethe uthandaza nabazalwane. Abathi ngiyaphenduka. Awuphenduka ukuphela emjolweni kuphela, awuphenduka ukuphela otshwaleni, uphenduka nalokugqoka kwakho. Koqebeza ukhola usindise uveza amathanga nezinqa namabela ukwazi ukugqoka uveza namakhwapha mawuphakamisa izandla kuvela uboya ngala phamisa izandla kuvela nomkhaba ukholwa usindisiwe phenduka kulomkhuba wakho kunempahla kumele uyodrop into ayiphume lezi zinto la let me represent the kingdom well lesi iketi zakho mawuyigqokile kuvelana namaphethi Right, akukho nkinga, right. Asikho proud ngabantu esiyobashada nabo bekho proud ngeinsizwa abazoyishada ngoba ziyabadlala ziyabashintsha abadlala akuproud lensizwa zitepe izandla kuyanabala nabo labafana badunusile amanye amadoda awazi noma uzoshada ushada indoda noma ushada isitabane anyala ukufela amanyaleni nyala Akukho right. Leli vangeli lingamanga. Leli vangeli loku-acta, ivangeli ka-social media platform, ivangeli eli-actwayo kuba ngathi it's a genuine gospel, ivangeli la khona makusizwa abantu kumele sibabalisele, la khona masiza abantu kumele bashuthwe. This is not the gospel. I refuse. Ngiyamemezela kuwo wonke umuntu olalele ebusuku ngiyamemezela empilweni yakho ukuthi yana sisiwami ngeke ufuyolahla yobhubha isogweni ngeke yana ithi iBhayibheli lezi usuku elivutha njengeziko bonke abantu abangamaphikankano bayoshaba bhubha babile njengamabele akhona amabiba yosha ngelinye ilanga leli vangeli letakusilona la khona siney'nsizwa ey'lalwayo nje sonke idunisile kuba ngathi ku-right sinosisi bethu abahamba balalwa befundisa balalwa abafana kube ngathi ku-right this is not a gospel sinabashumela abahamba bakhuthuzana nabantu kube ngathi this is the genuine gospel akusilo Ngeke sambe sikhonza ithixo lemasontweni ethu kumisa ithombe kuba ngathi ku-right akukho right wathi uJesu ensukwini zokugcina into kumele niyiqaphele i-deception bandla likaNkulunkulu liyadukiswa lidukiswa abafundisi bamanga abathwele abatshela abantu ukuphila noma kanjani inhloso yabo bafuna ukuwini abantu abaningi bawawinele embusweni kaNkulunkulu abantu bayalimala uma batshela iqiniso ukuthi ngendlela engqoke ngayo ngendlela iziphatha ngayo ngendlela iveza ngayo niyizwe sinibuka nje siphethe fake everything is fake ungabona intombazana ukuthi mhlophe kanti fake everything is fake about us umuntu mayekuthanda akakuthande ngoba ekuthanda I refuse to die like a fool ngiyala mina ukufela emjolweni ngiyala ukufela utshwaleni ngiyala ngifaka ngidakiwe ngikholwa uJesu senze ngakho umsebenzi ngifela utshwaleni I refuse ngiyala ukufela emkhiphithweni phapha mesokweni Ndingakhuluma kuso nenhlanhla wathi awuzwa lokhu kumkhuba abantu badlala isonto kunokukholwa badlala isonto isikhathi badlala namasonto badlala umen of God abathwele imithi abanamajende abokhandimani uma betshela ivangeli bayalimala ulinyaza ukuthi etshela ukuthi awugqokile uhamba nqunu athi kurongo ngani
abanye bagcina nje kusonto ethi angikwazi ukuphuma kule ndawo. Phuma kulamasonto, phuma neBhabhiloni. La ungashunyelwa ukuthi uphenduka ungashumenyezweni uJesu. Lento isihogo uphila phakathi esokweni ubheke khona. Sikhathi manje ukuthi abantu abaphumela obala one side ethi iBhayibheli uJoshua wadonsa umndeni wakathi bafata cace manje bafuna ukhonza uNkulunkulu abacace bafuna ukhonza uNkulunkulu basentabeni zamaMowabi entabeni zamaFilisti akacaci ukuthi nifuna ukukhonza abantu. This thing is not the gospel. Ngela bafana baphethe izambulo abamithisana nezingane baphethe amasonto emithisa kanje aphinda aphikelwe kube ngathi ku right. Ngiyala mina ukufela amanyaleni ngeke. Ngiyala. Ngiyala. Silona ivangeli. UNkulunkulu akasivusela abantu laba bothi I want to represent the kingdom well. Ngokuhamba kwethu nangokuyiphatha kwethu ukukhuluma kwethu I want to represent the kingdom well. Funa ukuthandaza namhlanje ebusuku. Khona abantu singathandaza nawe ebusuku. Phambi isandla sakho la uhleli khona. Including myself, thandaza lokuphenduka namhlanje. Thandazeni mngani zakwethu. Funa ukuthandaza nabantu ebusuku abathi ngiyaphenduka. Wena wazi ukuthi uphenduka kuphi. Kodwa namhlanje funa ukuphenduka. Funa ukuthandaza nabantu abathi ngiyaphenduka uNkulunkulu ngitakule. Deep down your heart you know. Uyazi enhlizweni yakho. Njengoba ngikhuluma umoya ngcwele uyakutshela ukuthi you were not supposed to live this kind of life. Ngitshela iqiniso ngimile nguKristu uyazi deep down your heart umoya ngcwele uthembekile kuwe. Uyazi bangikhuluma nje uyakutshela umoya ngcwele ukuthi but this is not the gospel. This is not the life that you are supposed to live. Deep down enhlizweni yakho umoya ngcwele uyakwehlulela nembezo wakho uyakulahla. Yeke ukudlala abantu. Funa sithandaza namhlanje ebusuku. Yabona izandla bofethu ziyaphakama la nihleli khona. Iba neqiniso phambi kukaNkulunkulu hayi kubantu. Uma ulizwa nokulizwa izwi lenkosi ungayenza likhuni inhliziyo yakho. Ngeke umuntu onezulu emhlabeni kodwa izulu likaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli abayakhona abantu abaphila impilo engcwele. That's what iBhayibheli zamelana ukuthula nabo bonke abantu nobungcwele ongenako. Lokho kukubili peace and holiness angeyiboni inkosi. Kunabantu kumele ubaxolele, kunezinto kumele uphume kuzona for the sake ukuthi ngelilanga ufuna ukumbona uNkulunkulu. Dadani kuko konke okubonakala kukubi nokubi. Asiphumele ezweni lamanyala la kugqoka noma kanjani. Kune impahla kumele ziyolahlwa, kunabantu kumele sibaxolele. Ngiyanicela ukuthi umpostoli Paul ngiyanicela abazalwane ngobubele bukaNkulunkulu buyisanane noNkulunkulu. Funa sithandazeni bafowethu, thandaza kanye nami la ukhona. Kubuhlungu nganza kwethu kubuhlungu mawubuka lo mzimba kaKristu esiphila kona, ubuka leli bandla esiphila kulona, ubuka labazalwane indlela ababehave ngayo, ubuka imphefumulo innocent elinyazwa befundisi, balala nalezi ingane, ubuka izalukazi elinyazwa abafundisi, bayikhutuza imali bazixhashazwa izalukazi ziblokwe, kube ngathi yonke into right. This thing ayikho right. Wena ulahlekelwe direction, wena ungazi ukuthi ubiziwa noma ubizwa ngiyekela, hamba uyoqala phansi, hamba uyothanda, yeke qala phansi ufuna iphimbo likaSimakade. Ufuna ukuthandaza nawe namhlanje ebusuku. Phambi isandla sakho la khona ngiyathandaza. Babotho ngcwele yise uNkosi wethu uJesu. Baba uyasazi ngabanye kithi. Ebuthakathakeni bethu nasekwahlulekeni kwethu. Kuyiqiniso baba sahambanga kahle. Sahambe ngobuqili, saphila amanga, sakhuluma amanga. Baningi abalimala ngokuhamba kwethu. Baningi abalimala ngokukhuluma kwethu. Baningi abantu babotho ngcwele abaye ukukholwa ngenxa yokwenza kwethu. Baba siyathandaza ebusuku. Egameni likaJesu ngesenzeleni umusa ey'nsukwini zokuphila kwethu. Theba bezwini lakho umzono zethu siyivuma, siphenduka kuzo namandla okusithathelela. Siyamemezela ebusuku egameni likaJesu
kuko konke nezivumelwano sazenza sazi singazi. Usathana sibambe ngazo emjolweni, usathana sibambe ngazo otshwaleni, usathana sibambe ngazo ogwazi, usathana sibambe ngazo emangeni. Baba siyathandaza ebusuku egameni lika Jesu. Cela senzele umusa ensukwini zokuphila kwethu. Moya Ngcwele vuselela unembeza wethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ungavumi baba wethu ngathi ukuthi sifele emanyaleni, ungavumi sifela baba wethu kule mpilo esiyiphilayo ngegama elika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyavuma baba sikhulumanga kahle, siyavuma senzanga kahle. Wena uNkulunkulu wazi ukujuleni kweinhliziyo zethu, ekwahlulekeni kwethu konke ngegama elika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba siyathandaza, iba uNkulunkulu namhlanje ebusuku empilweni zethu sonke ngegama elika Jesu Kristu waseNazaretha. Ukuhamba kwethu, ukukhuluma kwethu nokuyiphatha kwethu baba siyaphenduka einsukwini zokuphila kwethu ngegama elika Jesu Kristu waseNazaretha. Nabo abantwana bakho, nali ibandla lakho labo ithengele bona ngegazi lakho baba siyathandaza egameni lika Jesu. Benzela umusa egameni lika Jesu Kristu. Noma ngathi uSathane babambe ngane, laba babambe khona abanamandla, akanamandla uSathane, akanasabelo phezu kwempilo zabo. Imihlangano ayibambayo ngamagama abo nezivumelwano abazenza bazi bangazi, noma bazenza ngemali noma ngegazi, babotho Ngcwele siyaphuma kuzona egameni lika Jesu Kristu. Simemezele ukuphila impilo yokwethembeka, simemezele ukuphila impilo yobungcwele represent umbuso esibuya kuona ngegama elika Jesu Kristu. Ukugqoka kwethu, ukukhuluma kwethu, imishado yethu, imisebenzi yethu, simemezele ukwethembeka ngisho naseyinganeni zethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyacela uNkulunkulu sitakule emanyaleni obishini esingene kulona, ngisho nalezi izikweletu esizidalayo, umoya wezikweletu, umoya omashonisa osenza siphile impilo yokungapheleli phambi kobuso bakho. Baba siyathandaza egameni lika Jesu. uSathane lokho asibambe ngakho siyaphuma kukho, ukusizwa umoya Ngcwele uyosinikeza amandla ukuthatha izinqumo ezifanele egameni lika Jesu Kristu inkosi yethu. Yenza njalo baba, wenzela ubuhle begama lika Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu. Ofwethu sesiphile kakhulu kulamanyala esiphile kuona bafowethu, siphile kakhulu. Siyaphenduka namhlanje ebusuku, uNkulunkulu asenzele umusa insukwini zokuphila kwethu. Kusho njalo, kusho nalo iculo ukuthi ngeke sifele emanyaleni, ngeke. Ngiyavuma, wehlulekile ngiyavuma, kodwa indlela yakazi belula bafowethu, siyaphenduka. Ufe izolo unje, ucabange ufe unje, uyiqila, unamanga unje, kaze kube lula uNkulunkulu sibekezelele ukuze kube namhlanje. Awucabanga ube ufile, ngabe ukuphi namhlanje? Khona yini bafethu abangangena maybe 20 minutes bese siyahlukana. More request lapha ezansi, anything ofisa ukuyidlulisa ngena kafishane bese siyahlukana. Sisho njalo namhlanje
platform abantwana bakaNkulunkulu awasensiwe egameni likaJesu makhono la ngakholwa siyathemba ungane lokuzofunda ephikisana ngenza ukuthi siyabonga kakhulu uNkulunkulu akasenzele umusa ensukwini zokuphila kwethu simemezela ivangeli lokuphenduka simemezela ivangeli lobungcwele. This thing has nothing to do nesonto lakho, has nothing to do nabefundisi bakho, but this thing is personal ephakathi kwakho noNkulunkulu wakho. Deep down your heart uyazi. I used to say mina wonke umuntu uyazi ukuthi uyombona uNkulunkulu noma ngeke ambone. Impilo yakho iyodwa iyona eshoyo ukuthi uyombona noma ngeke umbone. Ubufakazi balokho unembeza wakho nomoya ongcwele yakwahlulele ukuthi this kind of life you'll never make it one day. Uma inkosi ifika uyosala. So ke siyacela kubo bonke abantwana bakaNkulunkulu ukuzama ungaphezulu kwamandla akho usihlukana nezwe. Kuphatha kwakho impilo yakho everything ngendlela uyiphathe ngayo. Nembeza ukuyakufakazela ukuthi this kind of lifestyle you'll never make it. Bafethu siyabonga kakhulu asilaleni asiphumuleni. uNkulunkulu senzele umusa namhlanje ebusuku. Kubuhlungu enhlizweni zethu uma ubuka abantwana bakaNkulunkulu abathi bayakholwa. Buka indlela ababehave ngayo. Buka umama abashadile ngendlela abadelela amakhosikazi abayeni babo obaba indlela abahlukumeza amakhosikazi abo. The end of the day they call themselves abazalwane. Akumelanga kube kanjalo. Kwakumele kube kalula kakhulu abantu ababili abakholwa abasindisiwe uma beshadile. Kumele kulomndeni kube nokuthula. Kodwa kuhlangana abantu ababili abangana uNkulunkulu yet they baklema ukuthi banoNkulunkulu kuhlukumezwana kungekho noyedwa okwazi ukuthi ngiyaxolisa ngoba akekho nomoya ongcwele omkhuzayo phakathi kwabo. Akumelanga kube kanjalo. Kumelanga kube kanjalo. Kumelanga kube kanjalo bafethu. Kumelanga kube kanjalo. Kube ngathi yonke into right. Akumelanga kube kanjalo. Kumelanga kube kanjalo. uNkulunkulu akasiza ke nganza ukuthi siyabonga kakhulu. Lona loyo bafethu kuba khona phakathi kwenu. Thank siyabonga kakhulu. Isikhulekisa kakhulu ukundlula yonke into. Uhambo liselude. Kodwa kuseduze phambili. uNkulunkulu mengakithi iBhayibheli yosixhawula ngelinye ilanga athi well done good and faithful servant. Siguguzela nezinceke zenkosi ezithi bizwe uNkulunkulu preach the gospel. Ashumela ivangeli lesikhathi. Ivangeli lodumo nolokuthandwa. Lelivangeli lithandwa abantu abanconywa ngalo lezambulo elingashintshi umuntu. Elenza abantu babusiseke baginqike phansi. Kodwa ethe ithintita lapha aphinde abuyela ayoqala phansi. That kind of gospel. Siyacela nceke zenkosi. Shumelana ivangeli uJesu yedwa engaqutshwe nalutho. Veze uJesu enqunu phakathi kwabantu. We are challenging everyone othi ubizwe inkosi to preach a pure gospel. Uma uthi lamba uyolamba kwesikhashana kodwa kunentokozo yaphakathi. Uma uthi uyareject okwesikhashana kodwa uyokugona uKristu. Uma uthi uyalahla uyolahla ukuthi inkosi yobeme ngakube. This is it's an encouragement for everyone ukuthi ubizwe inkosi ngoba kuyalamba lambeka endleleni. Mase kulamba lambekile kuyadiverteka kalula bese bakufaka isinkwe emlonyeni ngoba umbuso obumnyama uyasupportana. Kula kuphela embusweni kaNkulunkulu ungasupportana khona. Kodwa lapha embusweni obumnyama kuyasupportana. Bakunikeza isamba uthi bamba la bakuthengela imoto bakuthengela indlu bakwenzela everything. Yila kuphela kwaKristu. Uma nakhona uphethe genuine gospel. Uma uphethe lele labo lezambulo le inkomo zaseBershemesh kwasha wacima mnandi kaba abantu bavela bakitazeka kube mnandi. Siyanicela nceke zenkosi nena nithi uKristu nithumile. Kuyophela konke lokungelinye ilanga siyoma phambi kwaNkulunkulu. Inkosi silindele ukuthi siba ngabapheleleyo embusweni wakhe. Ufethu siyabonga kakhulu. Sisho nje asithi le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni likaJesu. Makukhona la ungakholwa sathemba ungenile ukuzofunda ephikisana. Because asibanga nawo life what you call ngolwesibili okusho ukuthi soba nawo life ngomgqibelo sikhokha izikweletu niyabo. So ngomgqibelo bafethu ngesikhathi esifanayo soba sikhona. Bafethu laleni kahle uNkulunkulu omusa anibusisa ngigcina ngiyanthanda bafethu ngothando lukaLove. Nina niyisizathu sokuthi kube khona lo life. Ukuba nikho nina ngaba lo life eqhubeka. Siyathandaza ukuthi uNkulunkulu asiqhubeka kanjalo. Aselekelele kuyithobeni kwethu ukuphileni kahle nokwelekelelana kithi sisonke njengabazalwane. uNkulunkulu asenzele njalo egameni likaJesu. Laleni kahle bafethu. Bless you.